I-light nje lala endlini alikho right, hayibo. Ngaphika ukuthi ifoni yami le. Ngaphika shem ukuthi iyona. I-light lalana alikho nje right. Ngibukani nje njani? Likhanya kabi. Kumele ngitshintshe. Alikho right i-light. Akanothi ube live kahle. Ebusuku nje awukhanye nje kahle. Ukhombisa ukuthi no i-light li-right. Lenza umathanda nje le globe yabheda. Yabheda nje globe. Uba ngimnyama kanjani? Hayibo. Sanibona. Ukeze ngiyafezisa. Angaze ngilulami kade si-live nabizolo. Lo ngigule lokho. Ilongigule lokho siyangibhonqa sesu. Asingisinda, asingikhiphi. Silokhu sengibhonqile nje. Ngibona ukuthi ngizobe ngishone manje. Amenze elokhu sengibambe izolo. Namhlanje ngiliphi emsebenzini waphela ngumuntu. Nanokuthi bengiselivini. So bengimele ngiye emsebenzini. Ngabe ngiselivini last week konke. Guys siyangibhonqa asingikhiphi. Uyachatha noma ubhonqa sesu. Hayi ngizofa. Wemsandi ngiyasaba uchatha, ngiyasaba. Ikhokho negrandpa. Impuphu. Hawu. Ngiyi-7. Kuba amanzi empuphu noma ngiphuze. Hayi. Efethu ngiyafa. Uyacabanga yini ukugula uhlala wedwa? Ugula uhlala wedwa uzoyithini nje lento? Ugula uhlala wedwa. Into ozoyithini nje le? Yabo. Because nabo bukani ngize ngibeke umqamelo lo. Lona kubekile ngenze umcamelo guys bukani amabele weJesu ngibekele umcamelo lo la eswini ukuze ngilale pheka kwawo ukuthi makube ngcono. Ngishona lapho ngicela naye iglobe yala endlini nje yenza kube dark. Umsebenzi walunzo nje. Try zenze kumele zami. Okay. I think I'll have to buy ring lights. I mean say ring lights. Ngishintshe le globe la endlini. Khona ilona izoba right. You are not pregnant. Hayibo Nhlaka. Pregnant kuphi? Hayibo. Ngi-right ngincinene namhlanje. Ngihlonipho ngicumisa ngisukela mfethu. So I don't know. Ngizolala mangiqeda lo live. Ma. Yo. Hi Asanda.
Asandonjani. Yo, wages. Hey. Manje wesithe ngokuthi ngangisho njalo chaza ukuthini pho lokho. Wemenzi futhi ngiyashona bro. Mamchunu uyaphila. Ngiyabonga Zindle. Thank you Zindle. Yo. Because athi ngingadunusa kanje. Sithi angazi ngathi kwenzakalani. Sengisusa isandla isithameni sanibona. Asanda ngiyagula bra. Ngibhonqwe isisu. Mangidunisile kube right. Ngiphinde ngilale ngisisu futhi. Angibona ngizolala namhlanje ngiyafafana. Good night. Ngiphuzile icoke. Ngiphuzile. Engithi mina nginconswa mhlampe-ke nginconswa sangikhipha. Hayibo bejesu. Hey. Ave ngithekhe into enje kodwa nansi. Simba. Uzongidakela la ebusuku ngo-11. Engadakelwani-ke kutshela ukubhlokha mina. Awuna ngumuntu exhapha bo. Ngifuna umuntu angisukele mina. Yabo nje wagula inhliziyo incane kabi. Ngalazi. Hawu. Ngiyabheka mthu. Ufuni mina umuntu angisukele. Unasabela bengivideo Angijwayele. Yimfuzo nqamukayo. Hayi, yabona ngizovala lo live. Samsung ngophendula ngazobani-ke. Lozophendula lokho. Hayi. Aho. Hayi ngoba nginqamuka bese nginqamuka nami ngo-Vodacom. Ngihlala khona la wena uyini-ke no-Cell C wakho. Kodwa ubuku-video callile nje. Ebengahluphi. Jesu. Usifundo ngambeka endaweni yakho wanyamalala. Enza kahle. Phela abantu baxhaphazana ngabi la ku-TikTok mawuthula. Mina akekho umuntu ongixhaphaza mina. Akekho nje. Xhaphaze mina. Oyibo mani guys obuhlungu nala. Ngizwa ngawe khule. Ukhule busa ngizwa ngawe. Uma ubuza mina
wena ubona kanjani? Uyasanda ngisemnombitha. Alright, singishiya story time. Uthi ngibokule igeme zami zomxoxelana. Ngisacabanga ukuthi kulezi igeme nje zingihlelayo. Zomxoxelana. Angaze ngaba kuleyo nto leyo. Awuze nenye ngcono. Hayi asanda ngiyobe ngikhona ka-homecoming. Ngiyobe ngikhona. Angazi mfana ngitshele straight. I swear after angazi mfana mina angifoneli as it's over between me and you. Angazi ngihlele leyo nto leyo. Ngicela tap screen. Angazi ngaba naleyo nto leyo. Angazi mina ngaliwe. Mfana ukuthi afona athi angisakufoni. Hayi. Kwesinye isikhathi nginenhlanhla ukuthi ngiphuma kuqala. Ngcono uza nomunye ngcono uzotshintsha usho nomunye. Yandomi. Lungelo ubuya phela, awungilinde wena la. Cani like life. Yabo wena Jade Traders nge-fake account uma wakho mhleza la wena wabula amathumbu sikhohlakalise ngani. Okay, but wake wathola ukuthi bayakubhanqa. Ngisakhula. Ngitsabo lama relationship la wasesikoleni. Hayi imsangano leyo nto ngcono lapho into yamayenze ngizokhula khula. Okamanje ngijwayele vele ngilabo manje. Abo manje ngeke ngikhulume la ngisafunda isikole hayi imsangano lento esikole. Uthi block we-Jade Traders khona ngizoba nepeace la ku-live wami. No man, block. Lower school Msangano, bro. So when was it? I think it was 2022. Mfana nje wachitha nje. Aw, like ngathola because ngabona efonini yakhe. So when access to ifoni yami nami ngine access to ifoni yakhe. Kanti shuthi wayephila ngokudelete, yabo. Meyazi ukuthi sizohlangana namhlanje. Kanti uzokhohlwa. Yabo ukuthi adelete. Ngambamba kanjalo. Then ngambuza mina ngimshaya ke futhi bengeshaya naye. Indoda ngishaya mina. Then sala ke. By that time yabo it was 2022. 2022 mina mfethu ngizoqeqesha angiphuza mina yazo. Angiphuza ngenye indlela mfethu. Awu kahle ngithi ngiyachaza. Angubani ohlobana ongagobi. Awayeke umuntu ayaza gobi. Nathonse nisofana mina ngangiphuza ke ayindaba kulana ngiphuza nje. Then anto ozokhohle bawusamba naye sophuza. Akhohle ukuthi adelete, yabo. Bese umbona mfana manje seyindaweni la akubambisa amafoni. Akubambisa amafoni. Hayi uthathe phela mfana baby la lena vele. Uthathe ngivule ifoni. Because vele une access to ifoni nami une access to ifoni yakhe. Hayibo. Mangithi ngivula. Ngiyangena WhatsApp. Abantu abasevile ngamagama cabanga. Abulala ngisamkhumbula it was double HP. Abo baseve nje ngama abo double HP what abo nje amalona u3 ngingene. Hayibo. Hayi ngithule. Ngithi nangowe speed like 3 people cabanga. And labantu like he's telling them ukuthi ngiyakhumbula each and every person
umuntu eyedwa umtshela uyamkhumbula angazi ucansi washo wacima wena ngabasobha same time ngamtshela ngathi yazini mfethu sihambe solana indaba mayibongeke because sa-enjoy ngazilalela hayi phela ngisakhula senze ndithi unami mfethu phela hawu ngangithi hayi bompilo but manje ngathi hayi sihamba solala manje right mina ngathi ngithe ngiyolala athi hayi right anginankinga thatha ukhebe emoto dumisa imoto sahamba kwa-driver mina sahamba masifika nje zazingena nje endlini ngathi mina ubani u-double HP ngambuza ngala bantu ekubabonile ngathi obani lapho ngathi ngizobani lapho yamazi umuntu uzofaka isikhweso ukuthi hayi nawe le nto yakho ube nenamba yabangani bami yangicazula leyo nto leyo and I told him ukuthi yena uzongisanganela wena mina ngihamba nenamba umngani wakho ungakajuni nawe and umngani wakho ngangixoxa nayo nje into ezi-general so it wasn't like we were dating or what yabo hayi nawe ngifuna vele lento yakho ukuze ube nenamba yabangani bami ingakho mina ngenza lento futhi nabo ngikohloniphi wara awu mina ngisahloniphi mina manje yimi ngasahloniphi ngabona uXhosa ethi kubambile baze abafana la bangakhulile ngomqondo uqhumisa impama kuqala le afana ngimkhohlwe mina mangiphuzile nje nginamanye amandla wathi impama ngathi impama wathi uyangishaya ngathi ubani ucaza ukuyami mina ungishaye mina ke ungishaya akhona ungishayela ukuthi wena wrong uzongisanganela cela uJesu sasiphuza la mina mbithi sihlala isikhosi naye utshela usala wakazokwaza kwafa ngisho sliding door sakubo saphuma kwakunetafula leglass lapha endlini yakhe because wayenendlu nje futhi enhle enkulu lapha kwe-lounge coffee table yakho iglass yawa yafa phahla angazi ukuthi papa kwayethenga phesheya haze bangihlangene la kwamina efethu nje salo ngathi abo sasisilwa into esirasike lapho kuze wasengikinye nani sengibona sangisazokwenza ubuhlungu lo yabo ngithi awu then saphuma ekabareni sasayisa ne-lounge kwaphuma umnyango kwaba yilokho nje salo ngathi wasiza abakubo nakhona abakubo babona ekuseni ukuthi bekuliwe babona isitayela into singaphandle uyacabanga ukuthi ngiyalwa ngiyashawa ngiyakhala ngiyashaya mina ngidaza iy'nkani mina so yeah ilapho engathola khona bangishithela and another one there's a guy that was dating uguy mengimdata uhlala eScotts akusoze eScotts but uhlala eScotts but waseThekwini hayi bugayi nje yonke into like si-right abonaye azinangikhomboza nini right, like everyone of course knows that we are dating because officers fanelana damn good right ngifike emsebenzini wakhe afike emsebenzini ngimhambisele breakfast ngimhambisele breakfast emsebenzini wakhe because kwenzeka yena ngene eqala emsebenzini wakhe kunami ngimhambisele kwa breakfast naye angilethele lunch akafike emsebenzini ngike ngingasebenzi ngihlale ngixoxe naye kanti ubhuti eThekwini unentombi straight isho yimikhwa phala hayibo yabo mina umuntu angimstokiki ngiyenda nje usindaba zizele silinyana day yabo like ifezwe eThekwini osongitshephe okay ngihamba ngisebenza this weekend all right sometimes it's yazi sihamba nabangani bami siya out nani okay as the manya day ngiyothi mangena ku Facebook ngithi ngiyascrolla nje hawu ngiyithele phe kwakhe nentombazane eMadam Sir hayibo shuthi wamawashi eTempo ngithi ngithi hayibo ngithi ngingene iprofile mangithi hayibo uyangilinga lo
Ngiconsha nginyuke nalo. Nginyuke ngithi hayibo. Sengiyakhumbula lolu suku lolu khona the other day. Wayethi amajezi akhe angcolile yabo. Wathi manje kumele ahambe eThekwini ijezi akanalo. Ngithi mina okay. Like ijezi lilanganalo. Like you need to buy a new jersey. Ngithi mina alright angeke. And I remember ngalo sikhathi kwakuyi Black Friday. Black Friday. Ngithi mina hayibo. Uzothatha njani ijezi kugcwele kanje etolo and kumele uhambe eThekwini because uzoba late. Yabo. Athi hayazini. Uthi ngicela ngithenge ijezi. Sengene sibheke ijezi. Ijezi engathanda. Ngaze ngene esitolo. I was like, oh man, lijezi leBenjamin lasilalihle. Athi la ngifuna ijezi lena iAdidas into sengibambisa amakhasi. Ngoba ngiyagodola njengamanje and la Black Friday kwakubanda. Efake ijezi nje phela ukuthi sisebenzini esebenza lokujaneni. La ngeke ngisho khona. Okay. Ngimkhethele ijezi leBenjamin. Into enganyanya eFacebook sengibona ukuthi uncede uzale ntombazane ngejezi lakhe ethiwa yimi. So ngisangafound wasalapho nje. Yolo ngamnyanya lapho. Hayibo. Ngathi ngithi ngiscrolla. Hayibo uye intombi, uma wakhe, ingane zakhe abomfana base spare. Ngithi hayibo. Nkulunkulu. Hayibo. Lapho ngicela ukuthi ngisanda kuthenga futhi. Ngana kuthenga ibedding entsha for endlini yakhe. Ngayithatha Home Choice. Ngithenga ibedding entsha because mina ngibla ngihlezi mina ngalala ngelona elifanayo. Lona akafuna ukuthenga into zombed. Hayi ngiyazwana naye nequality. So I ordered into zombed nje ka Home Choice. Icover yami kwakuthi angiyilande ngitshele. Kwakuthi angiyilande. Wahamba nayo. Yomudla phambili. Dubayicabanga ewabafana. Yabo mangicabanga ngithi ngizenzekela le nja le icover Home Choice. Ngithi phela umbheda ukushintshe. Ngoba phela mina ngiyilungala kwaba umbheda uthi unele nongamalo na u2 nje ukushintsha umbhede. Ngithi ayibolo. Hawu. Angiyilandanga tshela ibedding for sure nje isalunyana amagondwane makuthi unawo. Hayibo. No, senga-accepta but yazi nje bese ngabona nje uDubai ngicutshena ukuthi ke mfethu ngagcina lapho. Ngagcina lapho uthi abo ngingenze kakhulu emfaneni. Yabo ngagcina lapho. Mina ngisangene manje ukuthi uzongizalisa shit netibhobokile akuhlangene mina ngiyavo ngihamba. Give abo manje ukuthi ikhushini injani angihlangene nje angeke ngilungisele emiyezi ngiyife futhi ibuye ezolala never. Awungeke mfana awungeke mina ngagile kanjalo. Awuzo omunye umbuzo. Hawu yilo yamfana ngidla. Angigila nje. Sengibona kuFacebook ethi hayibo. Ungenzani? Nkosi yami ngenziwani enkokhile ebhasini? Ngenziwani nje? Hayi asaba madoda. No lungelo. Uyakusuppose ukuthi umuntu wakhe wena. No mina ngangine number yami ngani wakhe because ngaba nenumber yami ngani wakhe before ujole naye. Before. Phela abantu abawu2 la abahlukene ngikoma lo webedding omunye. Lo empama omunye. Lo webedding imunyanya. Hayibo ngithi lo no straight wakhe lo eThekwini yimi lona yakhe la escort. Sengizene bedding Home Choice. Hey futhi abo manje ngizothi uyishite nembobo angihlangene nje. Yabo manje mhlawumbe ngiba neparty mhlawumbe ngiyajola futhi mhlawumbe ngijola mfana oyinuku sengingafika nokwami ngifike ngimbula umbhedo wakhe ngidlala kwami mase ngihamba ngiqhubula into zami ngibuyisela amadexa akhe ngihamba ukuze ngiphinde ngithenge ngisakusali never.
Ikhona le nje esabeni. Abukaze vele bazibasiza ubuhle kutshela. Wena sawuzobasizana. Ngathi ngisho izinqa ngasizi. Ayibo kahle yini bandla. Hayi omunye nje awusengisonde. Ngine-double bed ngile mbhedeni wami nje mina onganambobo la. Uyasanda ngisho kuthiwa nembobo. Awu. Ayanda alandwe. Kodwa phela sekuyinto yakudala nendaba manje. Into endala nendaba. Udlala kephi nomlambithi? Hayi ziyandawo njani? Awuthi ngeke ngikublock-ke wezethu obusungikhulumela iweed. Ngikhulumela into engingazazi. Yo. Okay, nemuphi omunye umbuzo? Phela ngithi hayi indoda. Kanti no-straight waziwa umndeni mayeThekwini. Aha. Ziyanda ngifisa namanje ngisagula bra. Ngiyagula mfethu. Alright. Thank you Andiswa for liking live. Mhlawumbe ngashawa 30 kg mawuthi ukhona u30. Udlala mama ke mne Bergville we ngike ngazosebenzela eBergville network. Vele kutshela. Alright Longeni. Thank you Zanda for liking live. Guys, uthi nombuzo landelana. Uyolanda ibhedding yami. Azakezi. Okay, into imbuzo landelayo phela ngizovele ngizumeke mina ngixoxa nani. Hayi, ngincele bani awungiyeke. Wezindle eScots angisadlala eScots mina. Sengidlala eMnambithi. Sengidlala eMnambithi. Sengidlala eMnambithi. eScots ngangidlala ngisadlala eScots ngidlala eKomdara. Abo eKomdara kulomgwaqo lo ngangumakhaya nomkhamba. Yeah, ngisho nje konizobona. Because if ngithi ngisho imigwaqo ngeke uma ukuthi uyayazi ukuthi phela ngidlala kuSimons Road kodwa ngasemkhamba. Abo uma uthi Christian Center ngidlala ngalapho. Uthi into eMnambithi manje. Kwinja usafuna lutho sovela fa ku-X. Yibo. Ngave ngawufaka. Hayibo lo mfana phela ngithi mina umuntu uyagoduka ekhaya lakhe. Kanti uyazisiya kwentombi yakhe uyayikhipha ayisoko Medwin ayisoko Florida. Lo mfana mfethu umuhle kanje kodwa. Hey. Waze isiphuphu umfana. Hey lo mjida mfethu. Yawo manje usonela sonke. Lapho bawenini? I think it was last month. Ngambona la eMnambithi. Nami ngangiyophi. Kodwa umshanga esitini. Angasitholi ngani isitini, gaxa isitini. Ngithole eGroovini. Wasebongeka ngazi hey wena dlalela le kude.
Kodwa enkala into engincanywa ukuthi nawe uyashaya unesibhaxo. Yazi angazi ngifisa ukushaya ngempama manje empilweni. Mengagcina laphana ukuphindisela umfana-ke ngoba acishe ngayo. Cha mina ngazi. Webonke mina ngazi ngifisa ukushaya ngempama manje empilweni yami. Awukuyimanje ngibawela impama. Ulabhaba. Kodwa bonke nje ubufaka ifinzipho kodwa sithando. Yo cabanga ukuthi ulabhaba uneyinzipho ozo fethu. Kusala ama-fingerprint. Ama-fingerprint ani ngabe Solanda umphethe. Cha, ngibawela ulabhaba. Ngibawela ulabhaba kwangoku. Shiya, uHome Choice ubiza kabi kunoJet ngeke. Akadli nje kulambele ebeding. Yabo nje mina ngekhokhela i-Uber kulandwe izinto nje kuthiwa asizile ukusola bandla. Sicela usiboleke ngokwethu then wena uqhubeke kulale jet wakho. Ngizodrive Ayanda ngizodrive mina bafu ngayikhiphi. Abuyele kulamaflower akhe ngamfica nawo. Izwani mfethu umfana olala ulala kwile. Asenembobo. Izwani umfana olala kwiduvet yamaflower angeke not making sure. Hayi wathengelwa intombi lo. Wathengelwa intombi lo duvet. Hayi kumfana, hayi kumjito uthenga iduvet nezimbali. Akekho. Awuqala ngani umhleke before umnike uHome Choice umthetho ayifethu ayikazi fethu lalela phela wehanda phela manje ngithi yabo ngifuna nje abone yazi ngithola intombi la efuna ukubona into endlini eyishoda yabo ngazi nami ngizilungise indoda yomuntu yabo ngitshele bonke ngafethu ave kuphambana ngazi kwenzakala emhlabeni la khona uJet wena la ngi-right ngihappy kanti umuntu uhappy eceleni uzungazi uyithetha isile uthi wenja ayawuboni wenja hayibo ayanda ngicela ukutshela ukuthi nje ngangithi noma ngiyemkhokhela emqashweni angithi fletini lakhe bangefletini lakhe balo dlala MC ebusuku singenziwani manje Dubai lezansi hayi ngeke mina khali red range hayibo akhali red mina endlini ngitshela ukuthi ngangithi noma ngendlini yakhe ngangiphatha something ngesayiboso sofike sidle nje kodwa bongeke avu right kodwa yazi uqhamanga mina ngifuna udinga awufane ngabe sekwaba khona ngisho umngcwabo wakhe fane ngabe usedlulile nje emhlabeni umngcwabo wakhe lumjida mfethu ngangafiki laphana ngi-empty-handed yabo loya wavele nje wangithanada ngama-feelings yabo nje ever since lapho mina kumfana sengifengile ngisikisikhwama sami awo mina I'll be honest to you bafethu angifuqama ngisabafana sibuye singacabangi sizibona ukuthi mhlawumbe siyikhokho kakhulu nala khona uthola ukuthi khona kudeserve ngabe uyakwenza lokho mfethu we-Ayanda yazi ishi kuphi nalokuthi wena bafo thina sithatha advantage ukuthi hayi ngiyazi vele lo uyangithanda lo ngisho ngathiwani ngiyazi lo mengafona one uzofika sephethe izinto no uvele uye kulo muntu lo okuyena-ke okunika i-pressure ngala eceleni uyeke lo ukuyena o-right angazi futhi kwenzakalani mina thina mfethu yazi bhayiswa yini mfethu uyayijaha intombi enhle mfethu yazi uyijahe mfethu wenze konke mfethu la iqoma khona ushembe la iqoma khona ngelanga iqoma ngalo yeyi ngelanga vele kube ngathi ibulawo futhi ngathi khona abantu abavele bakuthakaza ngathi bathi hayi-ke ngoba siseduze kwakho-ke manje akungayinaki nako lokho okunye kuseceleni akazi indaba bethi izibe ngathi siyacika mfethu izibe ngathi siyacika-ke manje ukuthi hayi mfethu awukahle wafona njalo akisuke eduze kwakho uzobuza ubuhlungu obuqhuma enhliziyweni mfana wami ipain akisuke noma mhlawumbe uthothi awuyitholi nje efonini one day ho Jehova yazi vele ukuthi hambe esontweni ngicela uyonikela cha kuzonikela esontweni ngiyakutshela ngathi wavele usukuthi ngiya esontweni hayi kabi one day cabanga yazi uthothi hayi nokuthi mhlawumbe khona la ikhona ihlele endlini ngamabomu ifoni thayi ivale nje abona ngokwakho emqondweni ngisho abajida mekufonela awufuni ngisho wakukhulumisa wabona wrong kwayiwona But ayingeke bafethu cela nibone ngifonela ngisafuna ukuba ngedwa kanti le call le wayithuli ngithi phela busujwayele ukuthi wena ngiyazi mina ngenxa ngabathiwani ngeke kuphela usuku namhlanje bonke angifonelile ngine show
avele nje Yabona-ke mina angisafuna Ndlobo. Angisho ngithi iwayini leli. hayi thina mfuqa bangasabafana siyaflop ikingathi siyayiflobhela nje thina mfethu Phela siyayiflobhela lento uyafana into ngo-2022. eyi mfethu Awu labo nje la betting yami ngo-2022 for sure nje awusavuna namagundwane. Dawuda phela sicela i-refund yangasijwayeli kabi bangasijwayeli kabi home choice Wonke. bangasijwayeli kabi Ngisi bangasijwayeli kabi ngiyamphakamela yabo ngiyasho sapho angenze ngiye-Mr Price home no man. Wothi ngithi hawu inyusa igiya kanti mfethu ayanda angasijwayeli kabi lo yabona mfethu mina into engayisho yabona mfethu umuyi-out esikhathini samanje usuke ubusisekile uma uzothola intombazane like ezothi miza kuwena mhlawumbe ikufonele ethi okay ngiza kuwena namhlanje mhlawumbe yini mhlawumbe engingayiphathi esizoyidinga endlini yabona ukuthi intombazane njalo hayi mfethu like ayanda sizopheka baby noma ngeke sizipheke or just gonna take away. uyacabanga inkinga thina ngaleso sikhathi phela ngesikhathi sesibusiso mfethu awusiboni isibusiso uma umjida ngakho ngithi ngathi ungavele uvuke ekuseni uyonikela mfethu ngeke angiyazi lato serious hayibo yazi mfethu uvele uhleke bafethu yazi mfethu Okuthina yena wayephuma emsebenzini ngo-4:30 mina ngiphuma mhlawumbe la uzoshaya 6 yabo. Ngimfonele sophuza namhlanje yazi mina ngayile bayini ohala lutho ngangiyiloyo girl wangibro angibona ngani ngiyeplate nani uNkulunkulu angihlekeni amanye abanje lento esho angihlekeni amanye abantu ngathi ngiyothenga ngasekhaya ngithathe uyithengela ama-fried ayafika itopic ithi ngathi mina ngasheshe ngabathi angisayifuni intombazane exakile ngeke ngirayi ngifuna intombazane nami esebenza njengoba ngisebenza ungathi umuntu ngaso sonke isikhathi kancane bebe yazi ngibona iskipha sewukuthi la wena-ke wena wenzani nje ubona leso skip first thengwe mina kumele kube njani kanti no besides kodwa I prefer kodwa umuntu akatohoza, like okay njenganawe okay manje angikwazi nawe ungazi siyaxoxa mfethu fanele ngithi ngisakushela okay siswama usho ubhizi kanje empilweni uvela uthi ngalutho hayibo akatohoza ngeke ungangikhumbuzi tshela hayibo mfethu ngeke yabo mina we-ayanta last year mina bengifunda yezwa bengifunda last year futhi awumani kancane wasingisukume cha kodwa imani bafethu imani yabo Lalela-ke, umuntu ofundayo right yabo mfethu ukhona umuntu omethe nje ngobuhle akafundi akenzi lutho wazi ukuthi nje uhalelani ufunani uyagula unjani hayibo wenja mina mhlawumbe uyakunqena ukuqonda siyobhala kuyi-status namhlanje ngathi ngadla ipizza uyazi ukuthi uvele uzofuna i-status uyazi uzofuna i-status kufanele wena upheni ikhekhe ngoba uma ungamthengeli uyazi khona abaseceleni abazoyithenga hayibo nansi injabo sabana abawini nansi injabo we-ayanda noDubai ngitshela ukuthi last year ngangifunda-ke yeah sure hayi right mangifunda ngijoyine nomunye ubhuti oyiselebhu yeso enjena umuntu lo oneselebhu athini kimi abuso kuDisemba sabo angisabo ama-results ase-college aphuma masaqala unyaka ngithi hayi right angibuza athi busy ngani empilweni yakho yini oyenzayo how guess maybe we've dated for like 6 months now ikhona ngibuza manje lonto kufanele ngabe wayibuza isuka nje ebhandeni ukuthi wayazi wethu mefona ngimtshela ngithi i-lecture sizongena i-lecture ngamtshela ngathi mina yibo ngiphuma esikoleni but maqala unyaka ngizohamba ngofuna umsebenzi la mhlawumbe ngifisa ngizowuthola bongangena into ofisa ngizothola umsebenzi wazi nje I can't date you mina ungana into ephathekayo lapho December how it's abafana ekadobona kodwa nankanakatha nangu umculo ezonginyanyisa ima yazi uzofisa ngathi umusic wakho ungangathenga uphashe webongeka ucula mhlambe ijana ucula ipijana mhlambe ngeke ngisho la sokukhona izinja la mina ngiyamazi mina hey mina ngiyamazi because the reason why kade ngaqala ukufollowa mina
Ayibona mkade aqala umfolo Bongeka mfethu ngakho kodwa ngithi ngimazi. ngiyabazi wenza kahle futhi ungalisho igama Umandozi Nkalakazi, umandozi. hayi kahle wena umuntu ade ayishonele Hayibo, lapho uDisemba. Hayibo. Ngithi lona, asilona ngijwayele. Cha kodwa yazi webongeka yabo futhi khona into engikutshela yona. Yabo seriously speaking mfethu. Like yabo mfethu engathi uma uthana nomuntu, especially me yabo mfethu as a guy. Either mfethu akuba ukuthi girlfriend mhlawumbe uyakeleza, uyafunda somewhere noma mfethu uyatohoza somewhere. Not ukuthi ngifuna imali yakho, not ukuthi ngifuna ungithengele ijazz lePirates noma wazaqaba ngePirates Wedubhali abomindlela engithanda khona ukuzenzela izinto. Mina bengifunda ngithi but December I got a part-time job. Endlela imali engithanda ngayo. I got a part-time job at Chester because vele I've been to Chester bo. Then ngangazi ukuthi mina ngoJanuary ngizoyiye ngeke ngize ngibuyele eChester mina. Ngeke ngithi ngiqedile ukufunda bese ngihamba ngeChester bo. Sure. Lo isilima lesi sizongibuza ngoDecember. Ngilinda ama results songibuza ngibhizi ngane empilweni. Cha ngiyakubona ke lo kodwa sengisho ukuthi yabona ngikutshele mina lezo zinto lezo wayesekubangiswa yini ngineshoko kukhona ihlo lakhe lakhona lesimbona eceleni wena asho ukuthi wawusubuka njengomuntu wrong noma umumbi manje ngoba sekukhona lo khona usekufana nakwe manje Ayanda ngingakaze ngicele imali ngoba wayengipha ingayicelile. Ngicabanga Hey yazi ngathi futhi abongathi ngithola umsebenzi othukela. Ngathi la dume izona. And ngaposta la TikTok. Ngaposta phinde ngathi hazi inhloso ngidelete. From nothing to district municipality. Izinja into eyitohozayo. Jwayela lo. Azi ngeke ngisho ngithi lo. Angijwayela lo. Amshona ke mfethu amsho manje abo la ikhona ubucanga kabi nje uyanginyanya udu akangifuna bengambe khona. Yazi mfethu ngendlela mfethu abafana abantu lese mhlambe bengathola into itohwane noma into nje umsebenzi yazi into ivele kushintshele ibe inhle ngalendlela uzothi hayibo mfethu yazi ngeke mina waba wrong ke manje la ngeke Ayanda ngicela ukunitshela iveli glow intombazane iveli glow ipakishe ngenye indlela ubonza ayibonanga ubongeka benza udodi bo inhliziyo yayithuthumela hayibo mfowethu sami ngithi mina hayibo lapho sasibukhile sisesikole webongeka ngoba fethu umuhle nje right yini fethu ngempela umfana omuhlwana ufana ube nenkinga ngoba mina I can almost be sure ukuthi iDM yakhe ibusy mohamba like anywhere mhlambe like yabona mfethu I'm sure awungene mall uzuphume engekho umfana into engingayisho ke manje ukuthi I need to focus on myself ngiyeke nje lento yomjolo lento yomjolo nginamashwa complicated ne complicated hayibo but lo uzobuza mina ukuthi ngibhizi ngale empilweni lawa hleze khangeze emadodeni cabanga ukuthi mina ngiloyo yabona khathi sakubuza uNkulunkulu wathi akuma kancane ungamphenduli ngizokuphendulelwa vela kuphendulela uNkulunkulu yabona ngiyenza kakhulu uzuzu yabo ngislapha yabo ngiyalala lapha la ku Apple Music noma ku Spotify ivele ingene ingoma yakhe next ukushesha next kodwa yabo besibongeka yabo mhlawumbe ekhaya nje badlala ingoma zakhe idlulelwa ngoma siwasizukuzwa ngawo angithi sajona kodwa ayanda bese kodwa ayanda bese ekhaya wawusigxisha ingoma zakhe la siyithandi sona sefirst ngayithandi futhi manje I think wena bongeka mfethu nginefeeling ukuthi mfethu ngathi unothando uyakhala mfethu bongeka wena uyakhala you're crying type like makwenzekile uyakhala ne ngiyakhala mina yabo mina ngikutshele le nto le abhekane nayo bongeka ngiyayazi fanele ngikhulume namasethi ngiyayazi engakhonjiseka khithi ukuthi no
Kubambela kokhona ngiphinde yabo mfethu mina inkinga yami bengathi nami ngivele ngimuthande kakhulu ngize ngishiye ngisho isipayisi sokuphoxeka eceleni. So nje mfethu hayi yabo lento esho ngiyazi kahle. Mina mfethu mina ngake ngagilwa intombazane kwangathi abo ngibona ngathi emhlabeni ngathi akazi ufakwe endaweni enjani. Ha. Hey muntu Mina wait yabo. Wait ngafona nje because sihlala khona ama-students yabo endaweni yethu. Wait ngafona ngangingamemezi bese awusefonile kulokhu njani babazi ukuthi mangimeqale ngikikize Yazi ghost. Plus ghost uyaphosta nabongeka mfethu. Yabo wena ngisho umuntu ongazazi indaba zakho uyaphosta wena mfethu. Noma ungaphosti phela like into direct phela kodwa nje mfethu. Yabo kulezo insuku maku app. Hayi uyabona hayi app inkalakatha mfethu. Uyayibona app. Yishidlale. hayi mina abo nje mfethu ngifuqa bangasikhokusuka sekakhuluma ayinami ngeke abo lento ubheka abantu hayi ngeke 6 years wena abo lento manje sithandana ngathi mina abona ke manje yazi vele yathi kumina abo babe sithi ngesikhathi eside cela bandla ungithengele yathini i-promise ring ngathi mina hayi bo first wangaze sithi ayitshela ukuthi ngizokwenza manje empilweni kahle bese sijahile yathi phela ungafuni-ke isho ngazama ngahamba fethi ngaye emoli fethi ohlangana isuke ithenga i-ring ngabafihlela abangani bami ngathi fethu cela ungalibaleki nawe ubatshela-ke abangani bami ukuthi athi senzani hayi vele isikhokho sami vele sifike siyifakile ngithi mina hayi bo mfethu Jesu wami yabona ngiyangele uthe esuka ugirl wathi mfethu ngicela manje funa siyobhalana amathathu ngathi abanayo manje khohlwa hayi-ke savele sihlukane wathi gathi khohlwa wathi hayi mfethu okay ngoba uyanqaba-ke mina ngizokwenza ngathi mina yamoniza wena ukwakho but mina ngeke ngikwenze hayi waphela iy'nsukwana ugirl wavele wabuya esandleni ubhalile ukuthi ayanda mina hey uright wena ekhanda kahle hle hayi mina ngibona ngifuna ukuqamba lama ngeke ngiyenze loo nto ngiyenze loo nto leyo buka manje manje 4 years or 5 years manje kuhlukane usantanta no-ande esandleni ngiyacabanga hayi bo kodwa abonami loyo bengisho ukuthi sashayana naye awusubona ukuthi umshado ekhaya phela ayivumelekile ithathu even ezinye kodwa nje sathi sizodweba umuzi obhale ilona i-alphabet yakhe la Wayibhala. asagcina singabhalanga phela sabe salwa nje waphela hayi bese Jay-Z senenza lento Jay-Z no Beyonce phela Jay-Z no Beyonce wona amathathu Dubai voyisa wena Jay-Z no Beyonce banamathathu ama-alphabet afanayo. hey hayi mina ngikwazi kahle lento mina mfethu ngoba ngivuka ngesibhedlela mfethu hayibuya kanze isimanga ngiyathi mfethu khona ngizobuka ukuthi ongijithe ecikama namafoni o2 nawe uzobuya waphatha o2 ngabe mina uphatha ifoni yami Hayi ayenziwa-ke leyo nto ayenziwa mfethu kathi mina ngitheni okay fine ngoba vele angibheki ngalutho mi kanti isilima sentombazane endlela esilima ngayo intombazane ithatha ifoni yami phethe ifoni yami neyakhe bazofonelwa amajita ayivakashe ngala eDurban nje usayisuka eGoli abhukhile ngala okay nokuthi engabe uyasa la ekhaya uthathi ushutha ngefoni yami ithombe babhizi basemahotela next thing mase izisenda kuyena mase Jesu udelethile ifoni nabo ayishila ngithi mina okay sesiphelile isikhathi sokusivume ngathi ufuna uphatha amafoni siwari sevele ngisho amakhoza ngibusela ifoni alibele enqaba ngibusela ifoni agcine ilethini ngirelaxela thatha ifoni yami yokuqala nje ifoni mina ngiyayazi ifoni ngisho bathi ufihle mina ifoni ngiyayazi sedelethile uqedile thatha ifoni ngaya kuma-file qeda kuma-file ngaya lapha phezulu la kuhlala khona ilonto uzana uWhatsApp ungena kuWhatsApp uya kuma-send WhatsApp uzovezela zonke izinto ezike zasend efonini yakho zonke sengithi ngisastrolla nazi ithombe zakhe nogaya embedeni hawu ma isibindi hayi banquni futhi uyishuthile ngefoni yami waseyisenda kuyena Jesu udelethile hayi wena waburuka-ke ayanda ngcono hey ngikutshela ukuthi ngithatha ifoni ngiyazi futhi kwangathi utshwala ngazi khona umuntu ovela wabususa same time emzimbeni kumina ngeke kodwa ayanda mfethu nawo ngeke ngala ngicela ukukhuluma nosisi ngaleni ifoni bafo ngavele ngambuza ngathi mina awulezi ithombe yini manje la uthi hayi bo na ufethe kade ungihlukumeza kade ungijithe mina hawu uyanxa kanjani ifoni kwena bekujithe kanjani bese subscribe cause ubu receive yonke into yami ngathi face
Ayanda. angifune ngiboshwe ngifune lutho futhi ungithathele nje zonke into zakho nje la uphuma uhambe. Ngathi mfethu ukuthi isikhathini angihlangani kwakuwu-12 manje mina mfethu angihlangani ungiphumela uhambe. Hayi kodwa kuthiwa wathola ugabhadiyo yimina mina ngangiyophuma. Kulungile uma kuthiwa kwenzakalani wena uzozibona mfethu hayibo wayecabanga galala kanjani ngibona Ayanda. Ayanda. ngiyawuhlapha Yazi efonini mase yakho kuthiwa efonini mfethu. yami futhi uyangicacisa ukuthi ububhizi ngefoni yami nje wena. Besho Ima. ifoni yakho usuyasho ukuthi wema bebemthosa. Ngacaba ehotela ophinda ambone umuntu ade evakashele ngala. We-Anda shuthi wena udlala usuzocula. Hayibo mfethu wena. Hey wena awubuza uDubai ukutshela mhlawumbe ukuthi yabo mfethu We-Anda worry mhlawumbe abomekula lentombi yakho mfethu mfethu kuba wet. abomekula lentombi yakho mfethu ufeel ipain engathi bekulalwe wena ungumfana Hey. Ayikubuhlungu dabongeka phana. akuleli ntombi yakho ufeel engathi awenkulunkulu yami ngathi bekulalwe mina yazi mfethu kunzima ukuba umfana tshele mina. We-Ayanda usuyafika uzosho. Hayi bokusalikhona uthando ngoba kwaphela same time ngibona lezi zinto lezi. Kodwa cabanga kuthiwa ungazi wathola after mhlawumbe usuthe waromance. Angizobuya negoli futhi angizobe ngithatha into zasegoli. Ngakho mfethu ngithi nani abantu abanesibindi mfethu nathi nje mfethu angifuqa siyahlupha impela nani kodwa nesibindi too much mina. Hayi intombazane Ayanda. Yabo intombazane mfethu. Intombazane iyakwazi ukumbozisa ungumuntu wayo. Sothi kade iyofeba. Mhlawumbe afike bayithinta ngaphandle. Ukuze nje nawe lokho kuvala umlomo ungalokhu yabo lokhu ifike ikuthintise ukuvala umlomo. Yilento uthola ukuthi kugcina sekunengane engazeki noma eyami noma eka-Ayanda noma ekababa. Hey wena Ngoba sathinta ngelanga elilodwa. Uyafika yabo lo ukuze lapho-ke ngiyabona-ke mekukanjalo-ke intombazane isuke izonenzile ima noma uthi uNkulunkulu wami ikutshela ukuthi hayi bo yazi futhi kwenzeka kanje nakulo isho kanje vele ihlala kude iyazi ukuthi yeyo yedwa wena iyazi yedwa wena. Inkinga kazi zimuphi. Exactly. Kodwa kuthiwa umama uyazi ingane kaba. Hayi kwesinye isikhathi umama usuke engayazi ingane. Yabona weDubai mina ngikutshela. Yabo yazi umama ingane uyazi makunjani. Abo mhlawumbe ukuthi ngo2 weeks noma 1 week oyigap. Abo ulale ngathi phana neviki. Nobabili evikini elodwa khohle. Ingakho ngithi ninesibindi lana amantombazane yabo tade ngisho. Ninesibindi. Kodwa ke nawe intombazane ushayela nizikule endaweni embili. Hayibo. Ithina ngabe sibuza wena. Sabafana nje ithina ngabe sibuza wena. Asiyazi thina lo thina vele kwethu umfana ngeke kube nalo ngabe thina. Phela kusho ukuthi niswena straight bami noba u2. La ngokuba umsele kumama umsele kuke wena Thando Nesithembi. Hawu ngizothi phela. Hayi ngabe ngithi abantu abanene nesibindi mfethu. Yabo isibindi sentombazane mfethu. Isibindi sentombazane ilesi sithi ingane yakho. Umjida mfethu nje umjida uthisa lento ebhedayo ukuthi mhlawumbe ubona ingane wayibingelela isithawa mhlawumbe ocela inamba yayo kwazamasha. Yabo afuthi ngibona ithekele isithawa manje sakhuluma mhlawumbe bihle eduze kwami sakhuluma mhlawumbe wathola inamba yayo futhi mhlawumbe ugcina ungayifonelanga. Ensimini yanda la ezansi ambothini uthi bekwamxolele ushuthi usezixola. Yabona sinamashitha sesicabanga kahle. Thina Hayi nina niyenza njengoba nje sokuyingane sinaphe wemqondo. Hayi kolotho leyo la kunini yaba khona nje lotho ukuthi ayibo mhlambe lesi okay ugalingane uthandana nami sesayithandana sinenkinga uvela ubone nje umfana mhlambe kaneni umashele mall approach kahle ubothi ayibathi nami lo mfana azongichaza ayibo kwenzakalani kanti ukhona umuntu wakho angizothi ngimthandile ngisho ya bese kuba njani ukhona nje umuntu wakho abona ukuthi nani ngangithi nesibindi kuyafana nje siyafana. mina guys abo nje abafana. Kodwa ubongeka hayi bese inkanakazi yabo mekuthiwa ngempela u-all leso yithuku hayi ngibona ngisho ku-TikTok abo TikTok akadlala ingoma ngazi lo manje kwasha kwacika. yabo khona la khona esadlala khona umaskandi ngithi mina hayi azwa happy boy hey futhi ngonyaka odlulwa-ke kungilokothe angakubona kahle hayibo Kundi brush bongeka kundi brush kune short hair
ngangilindele ngane mfethu kodwa shembe kazubani inkalakazi kazubani and ayipost inkalakazi ubona ngestory nje ubona nge-TikTok ekhona phela abadlali Abulakaze ngasho ngathi afuqama abona ufana lo unenhlanhla yezwa fuqama Kahle phela ngisho ufana lonke. uhambe kwabudokotela ngasho ukuthi uhambe kwabudokotela lwafana hamba unedokotela kwabudokotela strong Hayi usho ba wena. angimazi ukuthi ubani ngithi umvezi kodwa nje ngibona ngayo yazi yanenhlanhla lenkalakathi ethola ubongeke kodwa ngisho ngifathe bongeke now chef nami ngizama mfethu yabona ngithi declare straight into yami mfethu straight Manini bakwethu manini. Mina nje lo nyaka ayikho nje into esilengise ngayo ngingayijula. Nayo ngisengidlalela konke lokho content ngithi uzoniblock. Dubai hayi ukuthi ubongeke wedecline ubongeke mfethu yabona usekule level ukuthi naye messengerwa ama message almost mhlambe mezofika mhlambe ko 3k ngeke aze wafunda wonke lo ma message Asikalo ngiyazi ngiyabonga afundeki inkinga yethu phela thina inkinga yethu thina somehow thina yazi into eyenzakalayo yini ilento ukuthi lento bayena yayitshela fuck yaziba nani understand ukuthi ubiyena yansi mfethu abo uboqala ibuke phi indaba waqala once wabuka ama followers akhe ukuthi esemaningi lo muntu automatically hayi ngoba kuchela ama followers kuphela almost nama message agcwele nama inbox agcwele ushelo nje ubaba impela uzuthi uyangena iprofile yakho epulpit ngiyacabanga kodwa bethu mina ke ngicela sikhefu nje kumjoli ngicela niqhubeni nijolini hayi ayisikhathi kodwa bethu ayisikhathi esiphila kusona ayisikhathi esiphila kusona bafethu fucked up mina yabo into engishilo ukuthi ayabona into esile sengojola hlonya uzayo kuba ayikho lento yabona ngoyakuza uzovela uthola iskill amqhuba futhi usuyibambe kahle yabona mina into engakutshela yona mfethu thatha isikhathi sakho kahle uthi manje ngihilile ngiright ngiyoqala impilo kanje wabo futhi lo engitshela ukuthi uyena nangi ngizosheshe ngizama ukuthi ngimbone usimanje mekuthi naye umuntu mfethu kodwa mayikabi ngiyacela bandla ukuthi letho singakoyi kude nakakhulu cela sivale nje manje okwamanje khona nokuthi yazi mfethu yabo mfethu qinisile yabo bonke kunika manje mfethu ufune uzame ungabi seduze kakhulu nomuntu ohlekisana naye athi ukuqhela mhlawumbe bengala ko TVini hayibo kahleni athi ukuqhela umculo weqhele nje way very far kodwa bongeke kodwa yabo mfethu yabo kodwa ke mina okay ngiyambona wempama ngiyambona wempethe ngoba vele umuntu esingamanje abo umculo kodwa nawo wawuthatha i-risk ukuze kuthiwa high risk client high risk utshele phela ukuthi angi-approach kanjani usaziwayo yazi I was like hey man of approach yazi nje i-10 out of 10 yabo phela unegama akabiza ngalo hayi leli dumile leli lakhe lidumile mayifika kumina ayibingalela linika abazali bakhe epasini azakutshena isibongo udabukaphi abo imela futhi ucula maskandi lo muntu besibongeke ngithi mina ngizini uyayifuna uDubai le ndaba amanika aboyinika alisho ukuthi ngidabukaphi yabo nje yabo udabukapi phela ngisho manje Dubai uyayifuna le ndaba qhubeka kodwa Dubai imini osho ukuthi ngidabuka but washo nje wathi hayi igama lami ngulukhunjana ngalokhunjana ngiyungwase lokhunjaneni abana manje uyablasha wona sonibonile lapho ku profile pic hayibo lalela phela uza kimi ngithi ayilosho ukuthi ufuna ipromo uthwena nali itoho nakebheka phansi namanje uyablasha sibongeke uphuma lokuthi cabanga mfethu cabanga hayi okay asho sena ubanwa ngabani ngithi mina alright anginayinkinga athi ngicubuza ukuthi wena ubani I'm just like ngibonga kahle ngalala ngale Scott alright hayi akhe ngamagama ubrother angishaya ngama paragraph ngithi hayibo a whole celeb linesikhathi sabongeka but ama paragraph
and nawe uqale uyibuze uzayihlamba kuyena hlampe lo. Hayi bo ngithi ayi-fake account le. Double check. Hayi bo ngibabuze endlini ngithi guys, am I cute? No, ufunani lo kimi? Yabo. Akodwa uyazazi Hlampe wabona leya hlampe wabona leya video leyo ethi amehla akamfuni umuntu owiki. Wabona yona. Ngoba vele ngithi Uthi la mfana athini okay axoxa nje like for days yabo agcine azini bonke sicuze ngcono ngifonele. Ayimdrive ngimnikeze ngamnika inamba. nonhlanhla lo swayini. Ungitshela ukuthi umfana ngingakami. Hamba udokotela ngiyakutshela nje. Ngikamgquma umfana wayengafoni eze ngivideo call ngo-12 ethi ngisengiyakwi-gig yokugcina manje. Uncane nabonisa. Hayi yabona-ke lo ngathi namhlanje ngingem. Even ngisekhaya yabo mina uma ngisekhaya ngiyathanda ukulala noma ngizoncelela. Ngithi ngimdrop ngithi nginoma ethi phuma kulelo kamera ufuna ukubona. Uvuke. Ayubona na ukuthi awunawumela. Ngakuvele ngithi yabona lolu thando lwabaso. Ngiyantshela hayibo engivideo call ngishikuseni ethi ngikhathela azi basibhukhele endaweni ukuthi lana osesibami bembona bengajabula usami babonisa lepha we. Kanti ukuhambela ubabudokotela lo sihlama lo yazi. Idosha ngiyakutshela idosha labadokotela leli 150 nangu uyalazi umphethe ubani. Buka la kubhala 150 la iza. Aningizameni ngalo bafethu ningilethele ngalo. 150 kubabudokotela funa ubabudokotela lo. Elande lo dosha. Lokwethu wena ungithandi ipheka mina ngedwa. Hawu bafethu cha ningizamelani bafethu ngeke bafethu babudokotela uhlalaphi? Hayi babudokotela uthola la ku TikTok. Sophia nje. Ngone loyo ukuthi ubuyeyisa nani nokudla inkukhu zakawulwethu zakhidlulene umbali. Idlo mhlophe adle emnyama. Athi namhlanje ngidla le. Yaqhubeka bafethu bonke. Ngithi yabo lolo la amaZulu. Yabo phela la stebe ngiluka ke. Ethi ke angithi ku happy siphongo mase ngasaphumile. Asowahlala la imali ethamba oluka. Ufuna isiphongo sihlezi sicwebezela. Wetha. Kodwa uNkulunkulu. Hey. Ngithi hayibo yimi lo lisosedla imali abahleli bemcimbi. Hayibo mina bona lapho sihlala khona sama students ngibizwa scooter now and then ngingasapheli. Hayibo Lento ukupheka uyazi. Hayi. Hey. Ngoba ungapheli. Kuyahlona. Cishe ngasho ngathi wayaphi ngibamba uthi ubhalo. Look at the right. Lalela ngikuqephela indaba ke. Yabo lo umculi kahle ngangichitha naye. Ukukhona inkalakatha le yemavelemani le ibhokisa. Umuntu oqondile kanti ile kalathe ibhokisa noma umculi. Hayi laba lo wequpha no we cover. Abango 2022 lapha. Ngijwa nomculi nje nginomuntu wama straight escores. Inkunzi malanga umuntu. Usethwele kanzima ke manje. Hayi lotho ke. Loyana nje bevele sinje phuma ngila esangweni. Yo. Ngiyacisha ngavalelwa isnow wegold. Manje bethi akaze kuqondana mhlambe athi okay phuma ngile sangweni ivele kufona umculi. Lalela ngiseza nayo. Hayibo. Into nje nomculi nje i-right. Lo akaboni ukuthi vele kumculi kwangathi inyanga ukuthi ngiyomvashela. We started dating nomculi kwaku April. Ngathi ngaye ukuyomvashela ngo-October. Great Wall of China. Omani inabangaka sebengenini. Hayibo. Ebambudonga. Emfana zengibuza sebongeke. Yabo lo straight asibonge imali esaphi. Kade wagcina wena ukusho ukuthi ucela imali yani. Usuvela uqhamuka. Uthini impendulo yakho uthini? Ngizashi phela mina ngintandane. Intandane. Izwale ntombazane uNkulunkulu wami.
reverse Ngomhlabeni. psychology usho nge-reverse psychology Kuthi u-October hayi lo asho siyazi ngize ngalapho ngakini ngizosebenzela khona. Ngithi mina okay nice athi so ngizofuna ukuthi ngikubone. Ngithi mina right. Vele ucabanga ingoma yaLimit size yahlangana tanifuna nababhemi. Hayi bo. I-first meetup nje izoba ngasekhaya. Hey bu. Lo Nkunzimalanga lo straight athene wafika emqashweni nami ekuseni asayi ngisahamba ngeNewcastle. Ngijabule. Azilabhekela kini bo. Kazi la ngibhekela sekhaya ngizokwazi phela ukuyobona lo. Lona angitshelanga isikhathi ukuthi uzofika ebusuku. Mina ngitshela ukuthi uzofika emini yabo because lo mcimbi eze kuwona wawusemini. Yimi lo ngo-12 ngigeza. Ngaze ngifike emcimbini nje ubhuti ngizofika lapho ngo-7. Hawe Jesu. sumuhle kanje Angisemuhle, cishe zavele ngaphuzela. hawu kanjani manje Ngavele ngeke ukuthi mina ngifike ngo-1 lapha egroundini bese ngizofika ngo-9. Ngibuka abantu bedakwa mina ngingadakwa. unechopho nje unabongeka unechopho nje Uzibambile umuntu oyifikela late lapho ufuna ukumkhombisa ubuhle bakho live wena. First meetup cabanga mfethu. manje mayifika usumanzi Lalela phela. Hayi phuze. Angifonele hayi. Njengamanje ngidlule emuntu. Awu. Ubhuti wami kwisigebengu nginaye. Athi bhuti ngabona manje obusile eMentros. Engixisha amanzi. Engixisha amanzi ubhuti wami engixisha amanzi angithi grandpa. Hayi ngasi nje ngisathi ukuthi bengifonele endlini. Bongeka. Nanti isoka lakho la eminyango. Lisha ihuthe enzima liyakufunda. hayibo okay lo uqondile ke manje Ngithi mayibo ubuyena lo eNewcastle. Mangithi efonini yami le enye WhatsApp. Hayibo. Lapho ngicela ukutshela ukuthi wayengilethele ama-flower. Uchocolate. hayi Hey man ngizokhumisa inyongo lo muntu siphuzile manje apha ama-flower ne-chocolate. Hayi phela umculo uqondile uthi uyongi-check usebuyile eNewcastle ungiphathele into e-right. Afike kumculo saziwayo lona-ke then sihlale-ke naye-ke sihlale yabo cause wayesewembezi ngithi mina ngoba ngithi edrobheni ayi mina ngisabile edrobheni sekulate ngihambe ngiye ekhaya kamamkhulu emzini mamkhulu ngimemeze-ke ngivulele ngilala ontshela ukuthi ngazi ngibuye ekuseni cause ngangizobhala kwakuyi-Saturday ngesonto ekuseni ngivuke ngibuyele emqashweni ngiyabhala kusasa uManday. Ngiyazi nje ekuseni ngisahudula ngiphethwe ibhabhalazi ikhanda lasinto awu mangithi ngathi uGolf 8 wesoka lami lo bhanyazana kodwa awukho umgodo ukuthi ngizongena ngicashe la ngavele lapho ngipedukeni manje ubuyaphi ngathi mina hayi ngibuye wembezi bengiyohlala nolwazi siphuze wathi unamanga wena ubuye ubona ulokhunjana ngizwile ukuthi ulokhunjana hey ngathi angazani namuntu mina bengiyophuzela ngibosi njani Ngabe kuhlali phansi. Abamazo. uyithatha phi Ngihamba uyogeza wathi uhamba uyogeza ngiyabuya Ngasathembi phela. ifile uyithatha phi pho manje lo phela angithabo phela ngithi kuyapost endaweni ukuthi ubani uzophe khona kanti vele usakwabamba ama-chats yabo ngathi nayi mina ngamenza ifebelesi yabo hawu hey Utsibu bayidode inkulunkulu wamakhulunkulu hey. Yathi mina hayibo ngabenza nina abaculi into ey'febayo lezi ngabenza mina. but ifile yima bongeke yima khona into engayi-understand la uGuy ifile isigaxa nje sefile usithole based on what noma uthi wena yima uthi wena ubuye ubuka as in like ubuye ubuka ishow noma ubuye nje kumjida Uthi bengiyekene. Negazi yamtshela Uhlanganisile phela ukuthi umfana usendaweni and usakabamba ama-chats mina ngivele ngahamba ngaze ngabuye ekuseni. Gcwele story nje lapha. Labo bese angilalanga phela mina uGuy wahamba because efike nabantu mina ngoba uGuy wangidrop ekhaya esangweni
ngamemeza umamkhulu ugayi wazi wahamba umamkhulu esengivulele sangubo. Hey. But engqondweni yalo manje sengathi uthintekile. Ngithintekile anti angithintiwe ni right. Brand new, brand new macekeceke. Umali angiceke. Into esathintekile nje imani ini kuphela. Yabo le mpilo esiphila manje siphila ekhaya siphila South Africa. Imove ngikutshele wethu bhayi siphila imove. Lalela Feeling nje please. Ngiphike afike endlini. Afone ethi ngisedrobheni sugezile ngithi mina yeze ngigezile. Jesu angazofanwa ngisendlini yakhe. Yazi wrestling. Yamazi umuntu wrestling ezohlwa ngisho nawo bakuthiwa 3 vele ededelela umzimba. Akuthinte indaba July. Isibhaqo. Hawu. Hayi kanti uthi niyathintana. Lalela ngathi ngisezwa nje ukuthi awe makaze ngafa induku. Hawu shoot ngithi hawu kodwa mfana dabule. Udile ngaphezulu hayi ngezathi. Udile ngaphezulu ngezathi siyazwana. Ayibo. Udile ngaphezulu kuphela. Ngiyabavula amehlo engavuleki. Lapho angazi ngokuthi sengidakwe induku noma sengidakwe lento but sengibhelile. Uhlakaniphile lo mfana lo. Hayi kodwa ngeke i-risk leyo mfethu ngeke. Right ukutshela ukuthi lapho abo nje velekile uyafana loyani. Wakhipha isibhamathu uyabo ngizokudubula uphinde. Hayi ngeke kodwa mfethu i-risk leyo nto ngeke. Ngathi mina okay. Ngamtshela ngathi mina futhi angizange ngize ngenza into ebheda yabo nawe uyangizwa ngoba silokho nje namanje wathi ya ngathi mina bo. We hayi lento kave ngihlekeze lento ethi umuntu uyezwa manje usukuzozwa ave kudlalwa ngathi abafana uNkulunkulu. Ngeke. Yini esuke izwakala uthola nihlala ngathi abafana nje nina. Ngeke ufana nje mfethu akulula bongeke sesingakhohlisana nje. Akulula. Yabo nalo usuke kusesha noma eqhamanga ethi hayibo ngiyakuzwa wena kade ubhiza kahle uqhamanga akulula ufana nangu kodi bo uzathi nangufata kodi thina nje usungabalansisa mhlambe like ungabalansisa nje ama probabilities ukuthi ubukuphi ngasiphi isikhathi wenzani mhlambe nawe ngilook guilty. Hayi ngeke thina bese hayi thina nje sidizayine ngenye indlela bongeke hayi ngeke mfethu futhi uqhamanga sashesha ukuhlanganisa istory babo wena. Yo. So guys ngiyaqhubeka ke mina vele ngangayijisela ke. Uvele kodwa phela nalo selehlelo lako usethinte kabili usinte ngesandla ukuthitha yonke indawo. Wangithinta yonke indawo. Sele right ulanga. Yabo ngiyila ngokwangifonela wathi awubuze lelo nakho ukuthi ilaphi. Ngithi mina ayibo wena uyindaba ungibuza ukuthi angimbuza ukuthi uphi. Ethi ngoba ngiyakutshela idube noma ibe hostel. Sekuyena ofstockhayo webantu xa ustock umunye umfana. Manje usehostela uhleli nobani. Hayibo ngisho uvalo ke manje. Ngiwhatsapp lo ngithi mina hayi njani hayi ngiphendule kahle. Ngithi mina okay. Wesho ngempela ngathi awu. Ngibuyele kulo. Ngithi manje ngene abantu uzenzani? Ethi yabona ukuthi nje noma ngayini ngenzeka. Yabona Yabulalisa ilontuzane. Kwami ithume ngendlela ilontuzane yabulalisa. Yabo mfethu inkinga Manje indaba zami zomjolo udinga amanzi. Inkinga somhlabeni Hayi amanzi ngiyazasiza ngeke udinga isiwasho into amanzi aqini ane prayer phakathi. Hayi mina yabo nje emjolweni ngihlukumezekile nje right. Hayi uthenga omaduveti bongeka awukhale phansi kodwa uzobona awukahle ngo-2022 lapho hayi cha na kodwa phela wayithenga kalakathi it's not like awuyithenganga and stuff to fight kodwa 2022 manje into zami ahambi kahle angina uyawazi ulokhunjana uWhatsApp dry uthi uyavuka eksena ngisho good morning babe are you okay akho lutho akungisho good night angisazi lutho nje okay yabo kuze December manje bongeka kuze December yanzenze njani manje unika advice cause vele maningi ama message akho kuma inbox lobaza mbalo othi ngibolo ukukhuluma ngayiphi indlela ngibolo hey ngibafuna abafana right
Hayi. Phela bengisaxoxa ngiqhubeka indaba. Alright-ke ngiqhubeke yabo. Qhubeke. Hi-ke guys, so ngoDisemba kwenzakala into othi ngibuzwe ukuthi ngenzani empilweni. Akushaye phansi-ke lo umrep. Ngitheni down yabo, angisilongijwayela kabi lo. Kanti ngisatheneke down, sisi wami no-TikTok mina ngiyafana nosisi wami. Ngizwe nje uma ngibuze ukuthi ne-right nalo mfana uthi no. Ethi hayi-ke sisi, ushela usisi wakho. Ngazi, Ubhalansisi thinta amasayidi wonke. Uyabhalansisa uswayini. Angithukuze uma kuthiwa mhlawumbe adolobolile uma ungasazwana lo muntu kuthiwa iy'nkomo azibuyi ithathe omunye egcekeni. Lapho phezu Ayanda noDubai ekhaya siyafana. Kodwa usisi wakho omuhle njengawe. Ngifana naye nse. Yo. Hayi usiqhubu bongeka ensengeka fana. Even indlela yokukhuluma siyafana. Angeke kanti uma wakho kanti wenza kanjani mina baba wakho? Ngithi Ayanda nawe sabe uma ngathiwa na mhlawumbe mina ngitshela nawe noma noDubai ngeke nimshiyele loya muntu because uyini nami nguluye. Hayi baba futhi kanti uma wakho noma bakho bacimeza benza kanjani? Anona mawena. Yena wa93 mina nga 2000. Yo, okay hlupha kanje. Nkulunkulu. Yabona ngathi lo mfana lo wangibuza ukuthi ngibhizi ngane empilweni. Secondly, Imabongeka ukubuza ukuthi ubhizi ngani after senithintene. Usemthintisi. Bese abafana bakuhlaza ayibuza ngayonke lonto esafuna ukuthinta. Hawu. Nakhona umbuza kanjani umuntu obe-student? Cha usayithinti webongeka yazi lo mbuzo uqhamuka nini? Qhamuka uma usuthintile mfethu. Le yabo sasicebe usibona uma usuthintile. Ngeke yabo mfethu ngeke buka awucela ivar. Ngitshela iqiniso njengomtefo. Yabo ngitshela iqiniso njengomtefo. Ngeke ayikho umfana oyoke akubuza ukuthi manje wenzani empilweni mama ungakamthintisi. Akekho noyedwa o straight umfana. Futhi inkinga igqila. Ayiyona. Abo musafuna ukuthinta ungasuka into menhla eTepeni ngasuka le eTepeni ngafika ngisho eMpumalanga. Mina manje zinje mfethu Ayanda. Ubongeka menganje cha angishopuni inamba. Hayibuka shaya imoto mina ngiyekuyena. Ngashaya imoto ngiyekuyena. Angifuni uqambela amanga mfethu. Angifuni. Akuthintile bese uyabuza ukuthi uphizi ngani. Mas ngithintile imthetho mfethu. Uyabona lo petrol kusuka la ngiza lapha. Uyabona kodwa hayi mfethu. Awugibela itaxi mfethu. Awugibele mfethu. Awugibele mfethu uzothekweni. Inkulu kubo manje. Noma mthetho ayifethu zwakala uyabona noma yokuze yabo into ekanje sengikhuluma leyo language. Kodwa manje manje zinje. Hayi ngisho ukuthi indaba nokuthi base siyakhona mebesilindisa futhi abona ukuthi yazi futhi yabo mase sike sisayi isidala lesokuzayi mehlala nomfana uhlala u3 months ungalala nomfana kuyafana umfana ngalala na ungahlala nomfana ungalala nawo 3 months wonke uthi ungalala nje namhlanje kusasa abaleke. Yabona ngempela iscam lesiyana uthi wena mhlawumbe mhlawumbe inyanga eyodwa noma 3 weeks ubaleke futhi kodwa iscam yazi futhi ngitshela enye into bongela khona futhi kuyona yonke leyo nto ukuthi okay ungamzulisela umfana mhlawumbe usheshe umthintise uze ubone uyakuncanya noma cha. Omunye futhi mhlambe ngempela bese avela kuncanya ngempela yabo. Bakhona abantu abanezitori njalo. Bakhona abantu abanezitori njalo. Asingenze ngathi azikho izitori njalo kwe mhlambe umjida abathanda nesikhathi esincane mhlambe yabo kwa right kwasheshe kwa right hayi yabo we live happily ever after. Bakhona abantu abanezitori bese bakhona inkalakatha mfethu almost uyithintisile bese yabo ayifethe vele bengifuna ukuthinta nje lokho yabo. Like it's a two-way street mfethu. It's a two-way street. Var. Bayanduhleka kuphela. Bayanduhleka hamba nawe wafica ithombe. Hayi mfethu kahle ngivusela usinga sengadlula. Adlula. Wena. Ekhaya abethi bengiphakela ukudla ekhaya ngithi hayi ngaphangi namhlanje ngigrand. Hayibo yini kusangeni ngisho ukudla. Hayi right. Hayi ngitshela ukuthi obhuti wangibuzi uzingibhizi ngale impilo ngabugcina lapho nje December ngaphuma kuyo. Hayi uyacasula leyo. Abona Ubeke nale nkalakatha. Hayi kanti nayo ke sizobe idabula amafu ngoApril.
uNkulunkulu ngeke wena uNkulunkulu akakufuneli into enhle eduze kwakho ngoba umuhle. Lalela Ufunela lapho inkinga. yabo lapho inkalakatha bayiqala bayizama ngoDisemba bayigeja. Kanti ayinama-tax into bonke inkalakatha noma Hayi wena ngeke kunenhlanhla yomcebo. kodwa nawe Hayi kodwa kodwa nawe ukuthi phela kwakuyingane encane wena 26. Kodwa nenhlanhla yomcebo mfethu Lalela ungicobelele phela sikokho. bemgeja bo. Hayi ngoJanuary. Yazi ithini inkalakatha? Ithi inkalakatha yazini bonke ngiyakwazi ukuthi ngiyathanda ukuthandwa and asiyazi mina ngihamba noma ngayini la emhlabeni. hayibo Yaselimtshela igazi. Phela usuyeza ukuthi uyafuna. Ngihamba noma ngayini ngicela ukuthi ube ubheka cabanga ipermission. Ubheka umuntu ozokuthanda. Ubheka umuntu ozomthanda engizokwazi ngishiye naye. hayibo bongeke Walenza iqiniso. inkulumo njani leyo Yazi kufanele athi yena athi amakhadami nephini kuthi na ube akakushini umfana uzokulethela inkinga akakushini nomcebo. Hayi Ngisenza le ndaba. wayilahla lapho ke. Ngithi mina ngeke ngize ngiyenze leyo nto athi yazini anginangane vele. Bangifa la yonke into yami yonke into izophela ngicela umithi ngathi mina ngimithi mase wena uyafa mina ngizayi nengane ngiyichaza ukuthi babakho washo ungakazalwa. Intenzima ke le. Ngathi never ngathi awuncamane Yima, webongeka. Whoa. There's a very bold part la. The guy knows ukuthi kungenzeka noma yini noma inini. Why the fuck not? Ima, why not leave like KZN or leave nje completely? Like he Why? left wahamba endaweni. Warelocate. Inkinga ngikwazi uxoxa ukujula kwani. Okay, yeah. Kodwa mina mfethu, ngiyangixoxa. Ya nanokuthi nanokuthi wena Dubai mfethu into eyenzakalayo. When it comes to kuthiwa namhlanje uDubai samdinga ngisho uthanda ungathandi. La abantu laba basakele kakhulu mfethu bakwazi ukuhamba beyocela abantu bakini. Ngisho yes. Udidiseke ube Ima, kodwa anda mina makuthiwa bethu ngiyazi nginenkinga la eThekwini. Hayibo mina bese ngavele ngiyela noma ko-Eastern Cape nje mfethu mhlambe le. Yeah, bro. It's not gonna work out. Bazothola umuntu oyedwa. Dubai as much ngeke ngiwamention amagama abantu. Uyabona la eTurban kunomuntu owasuka ethi ayuyele eGoli. Mhlambe bamdayisela u2 weeks. Ubuye sezongcwatshwa ngala. Ngiyakutshela la abantu mfethu nje mfethu mase bekudinga uthanda ungathanda bakuthola. So nje mfethu there's no way. Hayi ngiyazi ngitsini mina anesi mina ngiyefela ngingizingikwazi. Athi ayazi ngibonge okay it's fine. Don't do it. It's okay but angifuni ukuthi ngishiye nje ucovered unomuntu. Hey ngazama kwabheda. Kodwa usu-authoriziwe ayani usu-authoriziwe wena. Yabo nje ngoFebruary nge-4 bamfica ehlele endlini yakhe. Yashisa phela ngoFebruary. Bamfica. Zadile no Valentine. Kanti bazomshaya uzobashaya washaya oyedwa babaleka. Waphunyuka then wayesibhedlela ke. Then warelocate ever since lapho ke. Lapho ngithi ngiyazama ukubamba. Ayi kwangidlula nje. Kodwa usuthole ngisho authority from head office It ukuthi didn't work out, bro. I did try. Yabo nje Kunikiwe ugonyo e-office. i-head office. Uvela ngedeza Dubai. Uvela ngedeza. ngi-authoriziwe ngazama nje uFebruary uMarch ngiyazama bona silent mina Akulungi. Kodwa yabo bongeka. kanti ngeke Indukeke. Ngiyafuna uqamba ngasikho sami nenhlanhla yomcebo yo. Yazi wena umcebo yakulandela. kanti nge-3 April Kungozi nomcebo ungena kwi-account yakho manje uza uphethwe abantu yabona nje. Hayi kanti nge-3 April ingane yabantu nje yavuka ekuseni morning like right yaphila have a good day I love you how I love you too phela into enormal kanti ngiyogcina lo love you lo Please kodwa bongeka. ilokhu ngaba lonely lokho Uyasho yazi mina into engisho yena cause wayesesense kwakufanele asondeze amakhadi yonke into eduze kwakho. Mfethu wena mawucabanga ukuba babezovuma nje lokho babezobaza ngene. phela umpana wethini bethi umpana mongamitha
yonke into izovela emntwaneni. Ngathi angifune imcebo mina ozongishiya nengane kumele ngichaze. Yafana nalowo mcebo uzotshela ukuthi le ngane ilendi ibe na 20 noma ibe naba. Ngicela Ngicabanga Buka. ivele la lento ithi ikhulu ivele ingabi kumfana ke ivele ethi mina ngiyashintsha. Ngiyinhloshana. Ngavele ngiyibulale leyo nje. Sister ngibamba ngoJanuary. Hey bese bafuya hleka ngihlezi ngibuke yami ngithi abo ngane yami futhi ngasingijikele manje sengishizele kangaka ngikhulisa. Hey ivele ibe isithabane ngavele ngiyibulale ngithi foseke mfana wami. Ayanda uyacabanga ukuthi lesi club sihlale ngoFebruary, uFebruary, uMarch, uApril, uMay, uJune, uJuly, uAugust, uSeptember. Just ngabe nje ngiqhutshana nalesi lofana ashona 6 months ago. Cabanga. Ngabe uhleli nelontuzane nobuhlungu obungapheli yoyo empilweni. Kodwa phela ngisodwa wami yamafuzu yihle wengane ngempela ngempela. Kodwa phela ngabe sicabanga imazi yo. Ngabe nebank balance injalo, ngabe i-right, ngabe uhleli kahle, ngabe uhleli right. Ngaba londi lokho ke. Kodwa bonje ngithi bonje into zami zomjolo mezimnyama kanje ngithi mhlawumbe ngabe nje kungcono ngingane abe ngiyaduduza ngayo. Webongela. Hayi uyasaza ngabe kuhluphani lesigebengu lesi. Isizulu yasaza ngithi. Isizulu yasaza ngithi. Serious ngabe sekuhluphani lesigebengu lesi hayi. Ngabuza ukuthi wena ufuza uyise wena hayi. Hey mesekhala uzempu. Ngabe thetha hayi wena uyahlupha ufuza uyise manje. Webongela isizulu yasaza ngithi. Isizulu yasaza. Angithi uzoma kuthiwa induku enhle. Igawu lezizwe. Amen. Ungafuni ukutshelwa yonke into. Hayibo. Manje Ndwenhle gawule Dubane nje mfethu. Ungaloku igogo. Dubane nginyana ufasa uthunamba namabhedding yama umchosi. Hayi sizoyila. Sowenza njani? Angimazi for sure sihambela neMbobo intengo 2022. Sowenza njani Solanda home choice wethu bese siqala kabusha eDubane. Yeah. Finish home choice awubonge. Mofuna yabo nje indlela nje ongatholi ngayo bengithi abo manje kumele ngeglemdlu. Imali webongeka mina ngicela ukubuza una how many months ungatshone? How many months ungatshone? Hayibo umuntu abashona ngoApril. Last year this year. Should say April, May, June, July, August, September, October. 7 months now. Awodwa phela angazi ngayi bangihlala ngawonke. Okay, fine. Ngiyazi ukuthi uyabona umbuzo wami uthi ufuna ukuyaphi ngakho sheshe ufuna ukungiphendula. Akuthi uyabona fine ukumbuza nje ukuthi sheshe ngiphendule. Awayithi straight. Hayibo phela mina futhi phela mina ngayithola mina lapha futhi besiphilelana. Bewunja yami. Washo nje umfana wathi into kumele uyenze follow procedure mangihamba. Follow procedure uyahamba uyogeza wenze yonke into okuthiwa yenza. Wathi ngoba angifuni ukuthi lithiwa uzuzuthiwa kunamathele kuwena ngibangela inkinga wathi kumele uqhubeke uyilona impilo yakho isazoqhubeka umncane ifishi bright so mina ngiyimali ngempela ungazi ukuthi uthola ukuthi uyabona ukuthi uthinta omunye la ubona yena wena hawu futhi mina ngasho mina uthi uhlala unyaka hayi mina ngijela nje lokho wena oh yabo wena bonke kabethu yabo nje into engayenza mina ngafika yabo nje wangcatshwa nge-11 nge-18 uma wangithatha sahamba komunye ubaba ngashaya awuqulekanga emgcwabeni angiqulekanga ngiyenza kuleyo phasi subuka umthinto wakho uyofihlwa into zakho uthulo azahamba ishebo uNkulunkulu wami yo edliwa intuthane kophinde ngithathe iphe nje into zakho zodliwa intuthane hayi mange 18 angithathe angizwe komunye baba nje laba ngana afika angenza angisizisene semfuleni isigesi ikhamba iphintela iminyaka yonke le process yabo abo mase sibuyi ngibe nale feeling ukuthi yazini I want to start afresh yabo ngifuna ukugunda inwele zami ngayigunda lapho ke shoze kahle wamhloniphi yazi naye ngabe uyagangala ikhona uyakwazi ukufana ukuthi bangijaja abantu endaweni bathi yibe kumnyana wakho ngathi angigundelanga ukuthi ushonile ngiqala phansi impilo I'm starting afresh inwele nje badugundile nkalakazi yabo mfethu sekuyayenza isense manje ngagunda lapho hayi bese ufuqama ngale lebhoza yakho boyincanywa ngifuna uqama manga ila bengincanywa
into yabo nje mhlawumbe bakhona nje abakubolangele ngipheshuza kakhulu ngokuxela mina sisibahlazeni bayiningi ngala yoxoxa ngayikhwela Kuyafana bongakayiphendula i-DM. Kuyafana bongakayiphendula i-DM yami mina mfethu. Yindaba ephendula i-DM yami bongeke. lala ngayenza yonke leyo process leyo yabo into eyinzima guys ngitshela iqiniso yabo leyo kuheva nomuntu ongamjwayeli ongamnazi ukuthiwa kumele udabule wine stand ungaphindi Ukuthi nonembeze ngabongeka wethu. Ukuthi nonembeze. Leyo nto iba nzima ngoba nonembeze. ugogo wathini athi ugogo uyabona-ke manje usuqedile ukugeza Sekufike uyomboza umuntu one stand. phambi udabule wine stand ugogo wami ugangi ya Ugogo. Asukubona manje into kumele uhambe uyoyenza. Kumele uhambe nje uyovuyela umfana okukhulu manje. Into kumele uhambe-ke manje uyoyenza. Vele umfana nje sinene. Kodwa bonke imali kwabongeka. Awusangicabanga ukuthi adali kulo mnyama-ke nje. Hayi ngoba kushiye hayi bra i-wrong leyo. Cha usangicabanga. Hayi mina futhi ngalithatha mina ibhadi. Makuthiwa ngilithatha kuwena, ngalithatha mina ibhadi. Yazi ngenze Hayi njani? ngalithatha mina. Ngingalithatha mina. Njani? Ngenza la emnambithi. Ongubani? Osuzophela enkulu. Wathinta isi-17 eyodwa yalapho. Yashayiswa ibhasi yashona. Hayibo. Lutho ngitshela ngenza la emnambithi. Uyazi vele usimo akungangimuhle. awukazi ungabe muhle isho nje kahle awukazi ungabe muhle ngithe lesh ngasho athi lo akazani nami mina-ke lo Wamthintiza. ngahamba kanjani mengibala mnambithi sobonke ngithi ngomba kwaba wena umshene isilonda esingapholi naye abo mina mfuqa mangaka abo mina-ke lo abo njengoMay ngase ngi-right because ngayo kodwa check kulaya baba ukuthi yabo wesinye wadayela bafethu ayishayela into yakho uclean ngomay June-ke ngase ngiyimina sengi-right ekliniki manje imali since jawu since abo mina mfuqa manga mina ungizusele abo mina ungizusele leso silonda esingapheli leyo sa one night stand mina mfuqa manga afana ngangizobe ngiqala kuya kumuntu esizulu ngaloyo la ngithi hey nangomuntu edlala ngami lo cela umbuyise ngeke ngimdinga manje phela wena yazi wena umjida lento ifika kanjani uthi eliyangane ngayiphotha ngayimboza same night wena it's not coming across as yona agregious when uyibona wena ukuthi unswempu ngoba yazi wena emehlweni akhe izothini lento eliyangane bese ngayibona ngayiwisa same day yabo lapho vele ubongeke ngalo TikTok vele ngisho ngithi slima awazi wena wazi hayi mina mfuqa manga nje fana ngadependani umthinto ukuthi ubunjani awona bengikuzwe kahle umthinto uzobuya kuyafana uzobuya hayi ngazibuyela mina nje uzofuna ukubuya hayi mina ngithi nje ngashesha yabo nje into zami ngashesha ngayiqeda nje manje imali okay ngiyayibona ke leyo nkalakathaka wena bongeka since ke June April kodwa nkalakatha kodwa mambana kodwa mambo angigcinanga hayi bo bahle phela ngo-April it was part of cleansing yami yaphela ngo-April ngabuyela ngawumuntu wasuyagcina ke lapho kwavala ibhuku wavala hayi bo ibhuku belivulwa phela lifundwa kancane livala ushilo nje befunda lo 1 page 2 pages phinde livala bese bese ungeke usafocus encwadini uthi page 1 page 3 buthi hayibo ngoJuly exactly ibhuku nje phela awusathi ucela kuyona usufunda uxayibana mhlanga singafunda page 23 page 23 hayi ukuthi uzothwena page 23 24 25 26 suyayitika nje lo ngagcina ukuvula mina ngoJuly wenze kahle yazi nje bese incwadi engcwele incwadi agcina uvula uJuly nencwadi engcwele abaseKorinte 13 abaseKorinte 13 yazi ifundeka kanjani lapho
Hayi kodwa guys, uyabona manje kodwa lento le iyisifundo zokuthini ungazi uma uhlangana nentombi endaweni. Bese uvuma so easily ukuthi ujabule ukuthi hawe ngipackagile. wena phela as umfana yazi Bongeka yazi Bongeka kutshela kuthini wena as umjida kodwa it doesn't come across as when it comes across as i-victory kuwena as mhlambe you won or uyiqhawe for the night or yabo like your Awuqhawela stars amaqhawe ke. Buka ke iqhawe ke ususele nesinyama qhawe. Yebo-ke kuyafana mfethu abakhona izinto mina ngizokutshela esingasoze sayibalekene nokuthi asuke esingazazi njengangikhile ngiyalinganisa ngenzela isibonelo mhlampe ngiyalinganisa ngihlangana nawe mhlampe endaweni zomgroove uthola ukuthi ngisuka kumuntu mhlampe kade eyikhiphele sisangazi nami akangitshelile ngiyabuya ngiza kuwena understand nami angazi ngiza kuwena ngiza nesimnyama so kunezinto esingesizibalekele singazazi because eqineni ngeke ngithi mina ngiza kuwena ngithi Bongeka awusho khona umuntu odulele naye uright unjani uclean zivele zithi ziyasuka nje sokungoba suke sejaha ukuzwana amandla ngizigcineni so sejaha ukuzwana amandla asisekho isidingo sokulewe ngibuza ukuthi mina hayibo mhlawumbe uphuma kubantu abangangemumva hayi lonto ngeke usayibuza leyo kunento ngisho kunezinye izinto futhi singasoze sayibalekele Ngiyalandela amabhadi. cha mfethu akulona akuthina ibhadi nathi abafana kuphela nani namantombazane niyahlangana nento kanje njengangisho mhlambe beside ukuthi wena lami ngiyalinganisa mhlambe uthi eza nami amabhadi noma uthi eza nawe ngeke uzungitshela ukuthi hayibo yazi ngeke ngaphumeleli isisu kodwa ngasheshe ngayilungisa leyo nto ukuthi ngeke ngakuyenzika izinto eziningi procedure yakhona uvela uze kumina ezinjani nami ngithi hayibo nangu uBongeka Jesu mawukade ngimkhalela Jesu kanti sekushayisana Mina ithini ngiyambongela ke lo ngithola emva kwa-April. unenhlanhla gitelo idlozi loyo Awulwa ngifela ngoJune unenhlanhla mpela. yabo because wasukwazi and kuyena mfethu yabo qondile akusoze futhi kwaregister ukuthi otherwise yena uyoyitshela nje mfethu liyangane ngayididisa ngayimboza mhlawumbe yabuya bulwe ingqondo later on yabo Dubai lapho ngihlezi ngimbona. Okay. but yena Bongeka yabo lento mfethu you have to view Akubuhlungu because ngiyasho ukuthi wangikhipha ugibeli boy. kodwa awusukade ngiphe gibeni boy yabantombazane futhi engade ndiyabhamba nkulunkulu wami lapho uthi yena uboy usafuna usamo wena suthi hayi kame kanti wena uziswa chocolate ufuna ukudla bonke ophisi ba-chocolate Hayi khehla ke. akasephula iqhuzu kuphela yena usethi hayi bongipha amaqhuzu awu-3 yethu Bongeka hayi hlephula iqhuzu elilodwa isofuna ukuyitika asobhula lami ingama yakudlalisa ibhola sufuna ukugodwa nebhola kanti njani hayi ibhola lami ayenzile yona hayi Bangimbona ngivele Bongeka ngize wow ubani wena. Ngaze ngize hayi khehla ngeke khehla hayi yakubonanga what. hayi fuqa ukuthi mfethu singakhuluma naye sisho kanje mfethu mfethu fuqama yabona kunento sokuhlambe sike siyayiplan mfethu lento esenza la umntshontswane kuphela sivumelani yazi khona yedwa uzokhala sithi So not like nize na plan mhlawumbe lese kwenzeke mhlawumbe ufike kwenze i-accident kokuqala ayi nibe right iphinde yenze yazi akekho ozotshela umuntu but kuzohamba lapho uthatha ikhotshelwa umuntu ukuthi niyathandana or uyamthanda kuzohamba khona lo ozovuka esikhwele ngenxa yokuthi manje okay unawo umuntu eceleni lo uthi uyakhuluma uthi wena hayi mfethu ngeke phela ngeke ngisakwazi ukuyimela lento yakho uthi unomuntu eceleni ngeke base yakubuza ukuthi hayibo khona yena wakwatshela omunye kuthini ukuthi siyathandana ngoba phela kwabe yinto ukuthi ayiyenzeka nje qala kumshikashika-ke manje indaba sengivuka esikhweleke nami ngithi mina hayi abona nto esiyenza ngizwa-ke nami phela yikho lento esho yini ulo wamntshontswane esewuzwile ukuthi hayi bo naye uhamba ngegumba fayo uhamba ngegumba gumba serious sekuvuma ikhanda kuphela ngirese nje ngikanje ngithulile nje hayi dinga iprayer futhi sami angivunga good angikho good night abona manje ngixoxela nani akunamuntu ozothi Bongeka akukho lutho nje yazi mina ngisolana noBongeka I'm so damn chilled yazi ngisolana
Yabo ngalezi ikhathi izinto zakhe zihamba kahle. Mfethu ngangithi ngiyabona upostile ngisho ukephi kaShembe ngithi mina hayi mhlawumbe lo unike uvaselina ngale ngeke ubonge kwenzeka nje izinto zakhe zonke ziyakhanya. Esonto Yebo. epost nasephakameni. Lapho Yebo. cishe sinesonto sengivele ngaliduba. Isonto Buyela ngicela sibuyeleni buyela manje yabo la mnotho lo ubalekile awubuye kuzobuya Uzobuya. ngelinye igiya ke manje. umnothwana obalekile la base nginamashwa kwezothando. Hayi namasho mfethu. Wena bonke into yokuqala. Yabona bonke ima. Abo lo Wo. wangoJuly wavele nje. Ngiyabona nje umuntu eshawa reverse ngithi hayibo. Cha. Yabona. Reverse. Yabona bonke into yokuqala nje mfethu. Tasha reverse yasibonke wavela shaya reverse. Ayikho unamanga bonke. Ngeke umfana nje. Ngihlala bypass I promise ngizophusha icontent mina la TikTok yenzo. Hayi unamanga bonke. Ngeke upana mfethu bonke ke muhle kanje vele asuke nje mfethu. Komjito avele nje asuka aye kubonge kungonakele zinjena nje hayi ngeke uqaba. Awe sho nakho ngikutshela. Hayi unamanga. Hayi mfuqa ngiyonginga ngafanga ngithenga amaphilisi stress. No bonke ngafanga ngithenga amaphilisi stress. If abantu abantwana enhle mfana wami iyanikani stress empilweni. Inkinga yini mina? Ngithanda amabhedi. Manje sinaswa amabhedi just girls nje. Kusho ba. Hayi kala kathi bonke. Fuku uzahleke kusho ba Jehova. Nginganandaba ngayo. Akungifikeli ukuthi ngiyo-install emsebenzini nje ngivuka ngiye. Hayi right bonke ungaqali nje mfethu ungaqali manje umuhla kakhulu. Yabo nje kunje dali umuhle uqedile. Hayi mina ngisho mina ngachuma ngangachuma. Mhlawumbe kunikeza abantu besifazane akusiko ukushima phela lokho. Angigcini yabo sengigcina kanje kuma DMs. Manje mukhalela umthinto wenze njani? Angenzi lutho. Akungicabangi ngoba ngilalela ngento kanje. Yima webongeka. Hayi phela kodwa kuyenzeka lapho uthola mhlawumbe uhlaselwe umuntu uthayibo. Aboma kumele ngijule ngalokho. Ngivele ngicabange lo washo na ngivele ngikhale. Hayi ngeke. Yazi anda mfethu. Yazi anda cabanga. Hey yabo mase uhlaselwe lesasimo lisana awokona ngiphathi mase kuhlaselwe uwedwa lesasimo siyingozi ngathi ungangabona umuntu uvala amawindi. Inkinga la yabo nje intombazane waqala uku-DJ. Yo DJ unomphela. Hayi kholonta ayikho into ethi nje nomphela. Lasisema sihlaseli njalo umkhuhlane nokuphatha zonke izithu uyakuphatha ngalezo sonto lelo kwenye ikhathi ube right. I swear angaze ngi-DJ mina. Hamba into bongekaye. Ayibusisiwe lo naseBhayibhelini nje ayibusisiwe leyo nto ayibusisiwe. Akazi ngiyempela ngiyantshela nazi ngiyazi ngiyafuna mina angaze ngi-DJ mina. Akazi ubo DJ Sindo. Hayi. Hey bongeka. Bongeka. Cha mina guys yabo nje mina sometimes yabo ube right lo mfana lo yanwasha but yabo nje manje I don't think mina mfethu ngizomthola abantu banabantu babo manje umuntu uzofuna uzu understand ukuthi umuntu ayingilomfazi nginengoduso nginentombi yabona ngikutshele mina kuleyo nto leyo leshoyo mina like yabona khona lapho uthi vele kube nzima ukuthi uyanderstand because isikhathi sakhe akanaso. No beside lokho yabona mfethu mina like ngihlangana nawe ngiyakutshela ngithi awungithi because automatically uzongibuza ukuthi wena nayo umuntu mina ngikutshela direct ngithi ukuthi face bongeke esikhathini samanje kule age yethu there are few people abantu bafica bebodwa lokho nje manje umuntu ukhishwe empilweni manje yabo sithi nawo asazana Ngimkhipha kanjani umfazi wakho mina ifiance yakho ngizoyikhipha kanjani? angithi mhlezi nithi nje kushaya itofu Yabona futhi manje senginamashwa. Yabona abantu abalobolile yibo nje laba angisafuna abahambe khona. Ngabona ke mina ngizokutshela into yoxaku ngakwenza lokho but nje umuntu olotshuliwe nina mfana abona ngihleze ngisho nami kumfana yabona once kuwe kuthi uyahlonishwa ulontuzana umfazi womuntu. Ahlonishwa umfazi womuntu cause lo muntu usuke invest kakhulu like mina ngibeka imali ngazokhokhela ngenza yonke into uyokhamba umuntu ozovela athinte nje kalula uzothola umvuzo omkhulu lo uzonika umvuzo omuhle
uyothola umvuzo hayi umuhle. bese ayenziwa umfazi womuntu empela uyahlonishwa ke nje bese Hlonishwa. wavuka Hayi sethele mina nangezinyongo nginabashwa nje. Abantu abathi umuntu uyakushela uthi uyabuka nansi into yesilva. Yo. Ubobaleka ngenyawo zombili nje mfethu ungaze uthole ichitho ucabanga umuhle kanje. Mhlawumbe omunye seniyaxoxa. Ngethi ngizona Richard aqeda nje nginengoduso. Hayi mfethu ubobaleka ngenyawo zombili mfethu ungaze uthole ichitho umuhle kanje uyacabanga usuwonakala ubuso ngenxa yomuntu ayimfethu ngeke. Ngeke nje shiya phansi baningi abafana babaleka bapheli. Ngithathe ikhefu. Nawe usuyithathile lo ikhefu. uthatha ibhasi libheke edubane nanti fayithathe Yabo nje ithiko. Wazi wena nje ukuthi Manje ngivuka ngevenda. yabo nje ukuthi ufuna uthatha ibreak uyovuka sekuthiwa 10 years later abadlali bekuyilaba. hayi Uthola uhobo-ke manje ukuhlukumeza ungathi ungaze umtshele lo hlobo ukuthi lalela ngiphume ekulindeni nawe uzongi-edela futhi iy'nkinga mfethu hayi avele kuyeke kanti bengilinde wena uthi uzongihlukumeza futhi hayi mfethu hayi Hey, ayini abafana hey. iTheku linjani Ngiyambonga mina umuntu waseThekwini. phela not like eThekwini as in like CBD eThekwini sengisho like nje hayi kodwa mina ngithi akuqalweni phansi emhlabeni mfethu yonke into iqalwe phansi hayibo mfethu umhlaba ngeke uyingce umhlaba uxubene nje umhlaba hey kubheke upside down ngempela hayibo impilo lesiphilayo ngempela umthandayo awumtholi uthola ongamthandi Lamane uthola ongamthandi ngizovuka ekuseni kunomuntu waseThekwini ngamapalisi lisi angazi likhuluma isivende lokho ithi nje yima webongeka yima ngicela ukubuza owaseThekwini imuphi uyibhokisa noma lo weduvethi Duvet Duvet lo ngo-2022. abona nje wazi wasenzela phansi yakhe mina uDuvet ngafika maduze ngithi webafulalela wazi wasenzela phansi uDuvet siyitheku namaphethelo Guys nani mhlawumbe ubamba 2022 indaba endala nje. cha sesho kodwa wazi wasenzela phansi uDuvet siyitheku namaphethelo sabafana baseThekwini umasipala weTheku hey siwumkhandlu weTheku Mase ngiyofuna i-event ayivele livuvuze buka manje ayanda sikuphi buka manje sikuphi event ulizweni event aka uba hayi phela kuthiwa phethe kahle kuthiwa phethe nice amavenda kuthiwa phethe nice amavenda hayi kodwa phela nawe angasisabisi kodwa angasisabisi amavenda aphethe isandla hayi amavenda azomosha Isandla sengane. Understand njengoba ngithi aphethe isandla aphethe isandla sengane Encane noma sikhulu sandla sengane. hayi akutholakala kuphawula hayi busasichazela siyekeni amavenda khona nawe ungeuzuye evenda sibuyele ngala cha kodwa yazi mina ngikhala ngani Ngifuna bafethu livuvuze ekuseni ize vuvuvuvu. cha yazi mina ngikhala ngani bafethu wena lapho uthini mesho njalo wena uthini Lo ngithe yenda ngirimi Ngeke ndivuvuvu. niphila ngemuva ngo nibuka imuva ngo ozu understand imuva ukuthi kuthiwani ya ufunda ama-subtitles nje kuphela hayi besikho sami mfethu hayi abonje abafana mfethu bayaphoxa angifuna uqabanga mfethu cha kodwa mfethu umuntu osiphoxa kakhulu yilo weduvet siwumkhandlu weTheku lo manje ngaba loyo nje angifisa ngisho ukubona isithombe sakhe ngoba ngovele ngimnyanyi loyo nje mfethu nje hayi buka nje manje yabo manje ubongeka mhlawumbe ubesengathatha ama-chance nedubane siyidubane ya kodwa mfethu olami ulukhehlelezi la Hayi bangiphindile eThekwini ngitshele round 2. aphinde round 2 kodwa nawe kalakatha imiselebhe laseThekwini kulona seThekwini selebhe bese ngizosho hayi kanti la eThekwini singenelwe yini kanti ukayibona ngamathi ukubona ngathi abantu abayithandi into enhle hayi shithi Ngiyabonga nje ethi. Ngirayisi nje ngidlalela kanje. Kodwa ngiyabakhumbula good morning no good night. eyi mfethu kodwa bongeka Yazi sebenzeni nje bengibuka lo muno wami ngithi yimi lo.
Hayi kodwa I'm sure kodwa yabo kwi-inbox yakho la ku-TikTok inqwaba. Hawu mina lokho Liyakuduza ngiyakugarantela bra, inqwaba. baningi. Inkinga ayekho umuntu usheshela ku-TikTok. Yebo. Baningi laba abantu. Ngeke wabona ngisho noqinisile la. Ya. Ngeke futhi ubone nomunye ofuna ukuzofesa ifiso zakhe la Ngeke kuwena. umbone, awukwazi ukubona. But into engiyifundile, I'll never ever date someone ozongitexta kuma-socials, never. Mina usuke manihlangana nami endleleni. Hawu, kahle Yabo lokho, ngoba but ngani? lokho may never know. Nami nganginaleyo mental enjalo. Uma ingane yami mina manje nje ase ngikutshele ngamthola ku-Facebook. No, yazi ngobani? Ingoba sengibonile ukuthi if umuntu i-following yakhe ikhula kanje, omunye umuntu uza ngale mentality ukuthi hayi vele Ngokucekela phansi lento uzane yayo. yes, Ya, hayi ngimshaya vele, shaya ngidlule. Kuyena kuba Hawu. emva kwalokho sazi futhi abakhona abanye abantu abanganandaba ukuthi mhlawumbe yena uthe mhlawumbe mekushayela wazi wena uyamthanda niyathandana, then wena nalala wena wamthanda ngempela bese navele akushiya ulenga. kahle kahle ngokwakhe le befuna ukuprove iphonto ukuthi buka lo muntu lo bemthanda kangaka yibo mina buka nje ayikho nabalowo. Ya ngiyayibona iphonto yakho. Hey, Hayi mina senongibamba ephava abafana. hey, kweli. Sengingqama nogesi. Komele shuthi umuntu athole inamba ye-secret lasepavilion. Cha, no bese komele ifonelane Ngosuka la ngikhona ngocela emsebenzini Hayi, ngithi sekuvele kwagula manje ekhaya kuyaphuthuma. cha, sekumele Ngishiye kwasibanelo ifonelane. kanjalo ngisho kuthiwa imoto ade isaqaqe ngithi angisayikhandi sheni kanjalo lo moto. Kumele nami ngiye kwabudokotela bandla. Cha, sekumele Wena ithintane uyofuna ngikala kahle umuzuzu ngala eThekwini. Sekumele ithintane. Uthandi kanti nabantu besifazane? Hmm? Unikane na kunodwa? Hayi, ngikakuyisa mina kwabudokotela. Mina vele ngiyamhamba. Wena Ngiyelihambisa. usuke uyofunani babudokotela? Babudokotela ukunika ngisho iringi enzima usuke uyofunani? Ngifuna imbiza kabongeka nje mina. Ngifuna ukuya kwabudokotela nginika imbiza nje kabongeka straight. We ngeke iziwele uthukela leyo mbizo ekhathala endleleni. Hayi bese. Yobongeka wena uzanini ngala eThekwini? We eThekwini. Uzanini? Hayi. Mase Asisho inhlelweni. Inhlelweni nje. Okay. eThekwini ngiza next week Friday. Kodwa zobe ngidlula nge-Cape Town next week. Sure. Iflex kodwa okay Mojak. Ile okay mojani. Yabongeka. Bye vela kuhlekisa. Okay mojani. Cha nakuboke sidedela ngeimbumbulu kodwa akasikho lapho. Hawu ngempela ngiyobe ngidlula ngiyafika yabo ngiyabona mhlawumbe ngo-1 ngo-12. Yeah. Iflight yami ngibhukhe ngilokho njalo quarter past 8 or quarter to 9. Ikuthi King Shaka nje. Yeah. Uyayikhipha. Wedwa noma nama-friends? Ngedwa vo. Futhi ngizoba live nibuke. Cha, kanti mina anginakingi no live. Noma yazi senze njani ubongeka? Yazi senze Ngoba njani? mnandi phambili. Yabona Ayanda. Yebo. Awungisize kanje yami. Yazi mengizamani. Ngizama ukuthi ngimthele into kabongeka neTheku. Ngifuna umtotosa nje tobo ngalela langa. Ngicela sivumelane bandla bongeka ukuthi ngalela langa ngale yamini siyoxhumana. Mina mase Friday bese kuzothewini. Ngenze nje ukuthi ushintshe ingqondo abafana baseThekwini. Cha nanokuthi yazi itelula uyani eCape Town? Ngihamba Friday next week. Okay. Okay. Ukuthi phela manje okay nawe usazothatha isikhathi ukuthi ustroll. Mina bengizothi okay before uhambe Friday sikushaye into encane yomphako sithi Mfethu. Ngifuna eThekwini. Phela akliwe. Hayi uxabene. Ufuna futhi base ufikele eCape Town nje ubusho nje mfethu uyawubona ulive ngempela. Hayi Friday. Ayithintane ngale yamini. Ngitshela.
kanjani ingafonelani ngoba phela sekuzomela ifonelani kubalulekile lo Isigebengu Dubai. kodwa ngiyazama hayi kodwa phela nawe hawu qinisa isandla ngibona ngizama awuqinisa isandla ubona ngizama hayi kahle hawu kuthiwa kuhlekwa ngisho kufika umuntu efika nangu uyafika kodwa uyahleka. hayi yawu Yazi nje ngithule yazi WhatsApp ama usesengivele ngitshese nabangani bami nje abawu2 bese uba yilabo abaphila Bahle nje ngawe. Muhle Chantel. Chantel uyedwa wathi kanje uyedwa manje washo igama lomuntu uthanda so sengithi mina bahle yini. Hayi bahle they are cute. Hayi muthi hayi bahle hayi ukulahlisa abathemba. Ufanele ukuthi no way ayingeke fanele iqubuke yabona lapho ngithi mina shu. We yellow ball ishaya ngezinto ezingaka. ngiyayibona mina eyama showcase wena wonto ufanele kubona Lutho. ngiyakutshela imago ayanda yasenze njani ngoba bethi mina ngiserious antu abongeke ngizocela ukuthi mhlambe isilokhunje ngifuna ukuthi mhlambe nawe witness uma sengizama ukuspoil ubongeka ngizolokhunje Okay mina ngibe ngiphuthuma phuma esenzini ngo12 ngifuna ukufika lapha 2 hours early for check in vele mhlambe an hour before shumu na ufaya mhlambe ngifike ngo11 e-airport noma ngo10 just ukuthi mawulenda yebo leyo nto play my part and then usho nini ngizobuya nini ngoba angazi ngizobuya Sunday noma Monday kanti return ticket ithini ngithathe leyo phambili hayi bobongeka kubhukhe return eCape Town sibe nama dates okubuya ukuze masingasakhole ingcindezi khona phela idesquare brazo ukuthi eCape Town bese ngengaye iningi yenze eCape Town my bro iningi yenze eCape Town kubhizi hayi kuya ngawe fanele ungabi uyekufaka uqini ukhakhayi hey kubhizi yabona lapha ko Long Street hey kubhizi eCape Town bethu kubhizi uqini ukhakhayi ngiyakutshela nje kubhizi angiphathi mase kuyiwa ngala ngayo Camps Bay hayi mfethu kusose kwenzeka enye into ke lapho kusose kwenzeka enye into movie ingayi straight ingakuvuka esikhwele kanje cha phela awufethu kuyalokhu ngiyazama nje lo ilokhu njani ngifuna lo nje right yebo leyo kodwa ke ilo